Ngingena ngesisuthu namhlanje. Oh. Sambonani bafethu. Sambonani nonke bafethu. Yazi. Sengibuyile. Ngise Thekwini. Njengoba ke ngise Thekwini ngicela ukunethembisa ukuthi yonke lenkani ekade ningibona nginayo ngishinga ngishova inkani bengingenxa yokuthi bengikade nginabafowethu ngabo bengise insizweni la esishinga khona ke insizweni cause usukuyinsizwe umquba umuzoshingela abantu besifazane yabo. So uma kukhona kunina Nkosi yami awuba kithi ngithenga into ngiyakhuluma ikakhulukazi yinina ke umuntu wesifazane nomuntu ocabangisa okomuntu wesifazane. Uma ngithe ngishinga mhlawumbe ngithe ngikhuluma kwase yagcobeka ngephutha bengihlohlwa ile genge nalento esuke siyisebenzisa uma sisonke siyizinsizwa yabo. But manje njengoba sengilapha fethu ni gentleman lele ngazi ngilona nokukhuluma kwami kusokile kukhethekile nje ngiyazi ukuthi la sekuyingqibe evangeke sekukhona besilisa sekukhona nabesifazane abasheshayo ukuzwela njalo. So ngiyafisa ukuthi ngithi ke kunina uma bekhona abafowethu engithe ngithi ngiyakhuluma bagcobeka cha ngedlulisa uxolo olukhulu kakhulu kuloko ikakhulukazi abesifazane. Ngingomunye kwabesilisa owazakhela nje isinqumo esithi angikwazi ukuqagulisana nomuntu wesifazane ngaphandle uma ngithe ngikhuluma nezinsizwa, ngoba isikhathi esiningi mangabe mina ngikhuluma uzokuqaphela ukuthi ngiye ngisho ukuthi ngikhuluma nobani yabo. Bese uthola ukuthi wena usuyangena ke mhlawumbe umuntu wesifazane hawu sephosekile usisi kusho mhlawumbe uyondla kubo yabo. Bese ngiphendula ke vele ngendlela ebengihleli ngizophendula ngayo uma ngiphendula omunye wani weinsizwa, bese kuba uyena futhi osethi kwakuyindoda enjani kodwa ephendula kanjeni, bese ngixolisa futhi fast mase ngibonela ukuthi umuntu wani njalo wesifazane. So ke izinto ezinjengalezo engicela ukuthi ningixolele kuzona. Anginibingeleleke yabo nonke ngokwehlukahlukana kwenu. Ngiyazazi ukuthi isikhathi esiningi ngivela njengomuntu othi ngenze kanje so that uzoyi-understanda okwangempela lento engifisa ukuthi ngiyikhulume. No, I'm not there yet. Dismiss. Asizange ngizofunda incwadi bafethu. Siphethe unyaka namhlanje. Unyaka uMandelo engicabanga ukuthi uMonday wokugcina nci enyakeni. Kubalekile ukuthi sikwazi ukuthi sishape izinto sizibeke ngononina bazo, ikakhulukazi ke thina nje njengabantu ababuye babe ama frontiers nama pioneers, especially in as far as shaping the status quo, the narrative, the talks, the debates and every other thing. So it is very much important to also give i-directive ekuthenini kuzokwenzakalana. Bangixoleleke kwamanje abaseze ngokunye because ngizoqala ngeyimemezelo bese ke emveni kwememezelo ke bese singena ke kokunye ke mhlawumbe abantu engicabanga ukuthi they are more interested kukhona. Simelele ke abaqala ukungena nabaqala ukusibona nokuba live nje kanye nathi. Gama lami ngulungisana sekuyisikhathi ke ngagcina ukuba live. Ama videos amaningi ngiwenze ngisekhaya ngibuyile ngoba kunomcimbi we-crossover, New Year's crossover esobe sinawo la ekhaya. Kuze kuse sibalekela ukuba sendaweni njenomsindo sifuna ukuba organized sibe we provide class. Abamenyiwe bazazi bazobe bekhona, uma ungamenyiwe cha ulungile siyokuvema kushuthi mhlawumbe ngeValentine yabo. So sengiseThekwini ke njengoba ngishilo Mavundla ngiphinde ke ngibe umphathi omkhulu weMavundla Media, okuyisimemezelo kusukuqala engifisa ukuthi mhlawumbe ngisenze ngaphambi kokubonga nje. Imessage ngizoyithula kusasa
imessage yonyaka esiphelele sinakho konke. Kodwa kakhulu siyafisa ukuthi sibonge nje kakhulukazi bakithi ukwesekwa nokuthandwa inina siMavundla Media ever since siqalile ukuba ingxenye ka social media ikakhulukazi, because abanye basazela emsakazweni Khosi FM, abanye basazela ku television 1KZN TV, abanye ke bese besazela la, abanye basazicishe kuzo zonke inkundla, abanye ke basazi even personal, abanye they've got even business relations with us, and some are having strategic relationships with us in other spheres of their lives. Siyanibingelela, sifisa ukubonga kakhulu bonke labo bantu abenze kanjalo. Sisalokhu siqhubekile ukuba ingxenye nje ye media space ngendlela eyahlukile nengajwayelekile. Sifuna ukuthi sikumemezele lokho, even though we are still going to make an official statement around this, ukuthi i-channel yethu as iMavundla Media abaningini bazoqaphela ukuthi besingekho mningi kakhulu ku YouTube, kodwa njengoba u2025 uqala sizongena nje full force. In what sense? In a sense that says sizoba ingxenye yokuqinisekisa ukushowcase nokuexhibita ama-talent ikakhulukazi amaciko ethu asavela kanjalo nalawo asemkantshubomvu asaziwa, ngenhloso yokuthi siphakamise ama-brands awo ikakhulukazi uma ngabe kuwukuthi ingane yakithi enjani emnyama ey'ndaweni ey'ningi ezahlukene. Kunabantu abaningi abafikile ukuthi Mavundla sisacela futhi siyafisa ukuthi usimenenje njalo ngikuvesta hayi kunomsebenzi omude lokho mhlawumbe engakwenza mina ukuprovide ngeplatform la wena uzokwazi ukuthi uveze khona umsebenzi wakho, ngoba sikwazi ukubalekela ukuthi siyi-channel enkulu ikakhulukazi uma uya ku-social media. Uma ngabe uzobheka iy'namba zethu ku-YouTube njalo ku-TikTok uzobona ukuthi siku-580 something people. Uma uya ku-Facebook nakhona uzofika uthole ukuthi u-580 something. U-Facebook no-TikTok kukodwa nje kukunikeza i-combination of more than 1 million followers. Uma uya ku-Instagram we are more than 112,000. Uma ngabe uya ku-Twitter uzoqaphela ukuthi we are more than 45,000 people. Uma uya ke ku-YouTube ila uzofika uqaphele khona ukuthi no kahle sisalandela ngemuva nje kakhulu. I think we are 40 something. Sengingafisa ukukukhuthaza nokunxenxa nje kuseyimanje ukuthi uyilandele leya YouTube channel yethu, ngoba sesizoqala nathi ukucoverisha lezi zinto esithi they are newsworthy, ama-activities, ama-events anjalo ikakhulukazi lawa are in line nalento thina siyona. Ukukhumbula ukuthi uMavundla kakhulukazi uziveza ewumfana kakhulukazi wasemakhaya, uyiveza ewumfana omnyama opromote kakhulu imfundo 1 2 nokuziqhenya ngemvelaphi yakho. So ke ezinye zezinto lezi ngicabanga ukuthi uyazi uma kukhulunywa ngomemulo it's likely ukuthi singambona uMavundla kukhulunywa ngemishado yesiZulu, indwendwe. uMavundla uzobe ingxenye lezo zinto, ukucoverishwa kwama-artist ethu akuleyo mikhakha enjalo uzokubona uzoba njalo. Khona ezinye izinto ukuthi hayi ngeke ngize ngibe ingxenye yazo njengengxenye yama-gossips and tabloids. Asikwazi ukusakaza noma uba ingxenye yezinto ezingaqinisekisiwe namampunge angenasisekelo, ikakhulukazi uma lawo mampunge eqonde ukudicilela phansi isithunzi somunye umuntu. Isikhathi esiningi la oyosithola singena khona siyobe sivikela i-brand yengane yakithi emnyama ngenhloso yokuthi siyikhulise, because akukho kunye ingane yakithi emnyama engakwazi ukuzikhulisa ngakho kulesi sikhathi sale misebenzi esimncane kangaka, ngaphandle kokuthi siyeseke ukuthi yenyuse noma ikhulise i-brand yayo. Thina nje abanye bethu sikhokhelwa ama-brands ethu, yingakho silwa sinqamuke kabili noma sinqamuke kathathu uma kukhona umuntu ngandlela thize onenhloso noma nenhlelo zokudicilela phansi igama lethu. Siyakulwela lokho ngoba sesikulwele kakhulu ukuhlonipheka, sikulwela ngendlela esikhuluma ngayo nabanye abantu, sikulwela ngendlela esiziphatha ngayo uma sihlangana nabanye abantu, nangendlela ke nje esikhuluma ngayo even nathi qobo lwethu, nangendlela esikhuluma ngayo nabancane bethu, nangendlela esikhuluma ngayo nabadala bethu. So ke ezinye zezinto lezi esingeze ukugcina nje kuphela ngokuthi sizikhulume, kodwa futhi sizophinde sizenze ukubonisa nje ingane yakithi ikakhulukazi emnyama ukuthi
usangawusebenzisa usocial media not ukuphehla udlame noma ukudicilela phansi isithunzi somunye umuntu, kodwa kakhulu ukuthi sikhulisane siqhubeke siye phambili. Ezinye zezinto kozwethu ngeke uzwe nje thina sikusakazela ukuthi ubani usehlukene usibanibani sizwa kuthiwa wakhipha ingane isisu, ngeke size siyisakaze leyo nto, because we believe ukuthi it is cheap and uhlobo lwe-journalism eyayikade isetshenziswa abelungu kakhulukazi to nail each other ngey'nhloso zokuthi omunye aphakame ngokucindezela isithunzi somunye umuntu. We've got nothing to gain by doing that. Sisazoqhubeka sikwenze lokho. Okunye futhi esizophinde sibe ingxenye yakho uqinisekisa ukunikeza ithuba lezoqeqesho na-experience ikakhulukazi kulabo bantwana bethu abakwi-media industry. There's a lot of them people who are doing media and whatever studies universities, including those of technologies, that are part of wanting to expand and grow their brands in that side of things. Some are doing journalism, some are doing radio, whatever. So all those relevant spheres of education and specialty, we are going to be also engaging directly and meaningfully with them to ensure that we also add our contribution in improving the lives of a black child. So izinto engingafisa ukuthi ukulindele lokho uphinde futhi makukhona ofisa ukukusabalalisa ngezinto ezinhle esizenzayo ikakhulukazi ile channel ungakukhohlwa ukufaka nalokho. Okunye ke futhi esizophinde siqinisekise nje ukuthi sima phambi kwakho ukuqhubeka nokuba ingxenye yokuphakamisa ipoetry. Abaningi bayazi ukuthi kusukela esikhathini esedlule kudala ipoetry iyona esivumelene thina nabaningi ukuthi isenzela umqondo nesense eningi esishintshe nje indlela esicabanga ngayo. So isazoqhubeka ipoetry ibe ingxenye yezinto esizibeke eqhulwini emsebenzini esiyenzayo. Sisebenzisana nama-universities ahlukahlukene nezikhungo zezemfundo nama-clubs and societies angaphandle ke even of universities, wherein we can be able to engage youth from local societies and see how best we can move forward. Also akwazi ukusala ngaphandle indaba yokubhalwa kwencwadi nokusizwa ikakhulukazi kwalabo bafethu abasebasha emkhakheni wezokuzikhulisa kwezokubhala kanjalo nokudayisa nokumaketha imisebenzi yabo enjani ebhaliwe. Sisazolokhu siqhubeka siphambili. Like I said, we are pioneers and we are frontiers in making sure that the struggle of a black child is emancipated in one way or another. If there's no one who can assist us in doing it, we are going to be doing it on our own. So that is what I'd want. Ngisazoqhubeka kodwa futhi ngibe yiface nje yobhuti abadala. Ngicabanga ukuthi ngisabamele kahle obhuti abadala ekuthenini makukhona okumfanyana nje engubona kudakwa la ku social media, ngikutshela ukuthi mfana wami ngizosidakelwa wena. Uma kuyintombazanyana naku ngibizele eceleni ngithi nana ngizokuphapha uhlonyekiswa yileli ibele olubona lisamile. Uma uqhubeka kanje lizowa and uyosikhumbula uma uliphaphela kanje leli ibele naleli hips nalesi sinqa. It's not permanent. Zehlise mntanami urelax nje. Yabo into engisho sazoqhubeka siyenze leyo nto. Bathetho nina sibazibe sishaya sengathi asibezwa because izwe lonakele kanje. It's because sibhekene nabafana namantombazana akhuliswe wonina esithi mangabe sithi siyakhuluma nabo athi pawusu ngazi ukhulume kanje nengane buze uthola ukuthi vela akekho umunye umuntu obengakhuluma kanjalo naye. Why? Because bengekho ifather figure kuphi empilweni yakhe. Sisazoqhubeka ke sikwenze lokho. Okunye sizophinde sikwenze ilento ye-cyberbullying. Sisazoqhubeka nokusitshela ukuthi niyasidakelwa manje sidakelwa la ku social media because abanye kini basebenzisa u-social media ukuzo frustrate abanye and kufuneka sithi thina ngoba naku siyimavundla media singakutsheli mawusidakelwa. Sisazoqhubeka sikutshela ayikho into ebuhlungu njengokudelelwa nje ingane othola ukuthi nangomhla ihlangana nawe silokhu ibheke phansi itshela ukuthi uyayibona kanti awuyiboni futhi ngisho ngabe ukuthi ubuyibona bungeke uziyenze lutho ngoba yini ingane esancane. So i-cyberbullying nje la uzongena khona wena and just condescend and usifake ngenkani, impose your convictions on us. We are not still going to allow that and sizokwaziwa ngalokho in a very subtle and in a very gentle way. Uzofunde ukuphuma
uma ngabe kuukuthi indlela yethu yokusebenza yakubhora, phumele ngaphandle siqhubeke nabangani bethu thina abasithandayo la abangama-loyal friends and fans of the works that we are doing, and they are happy with us giving directive on all these things. So if kuukuthi you don't like how we do things, you're gonna have to go out. So kubekezelela mhla ubuya futhi ngeke sikubuze ukuthi ubukade uthuyaphi, so uzobuya nje ungene futhi sikwamukele sikushaye ngehagi because abanye benu banazo lezo zinto ezinjengalezo. So ke kwabeza indaba nabaningi othola ukuthi bakhona la, ngithanga lisebenzise nje leli thuba because kunabantu abathanda igossip, bafisa ukuthi babe ingxenye yemigosi ekhona njalo njalo. Angilisebenzise nje besalindele ukuze ukuthi ingabe sikunikeze nje ukuthi how are things going to go and how is everything going to proceed. Sabonga kakhulu. Mhlawumbe sisakhuluma ngokukhuliseka kweingane, ngiyacela bafowethu, ngicela ningivumele kulo 2 minutes nje ngibonge induna zeinsizwa ekade sinazo lapha eNyathi, kusinelwa umnewethu uZakhe wakwaSabela. Kwaze kwakuhle ukuba ingxenye yeinsizwa labe kukhona abanewethu nabafowethu, sindawonye usizwa kahle ukuthi siyazwana, siyathandana, siphethe induku impela futhi siyalwa, siyaxabana kodwa futhi sixabana with respect. Ayikho into engithokozise njengokubona abafana abancane umbonto uvukwa usinga, kodwa make kwafika nje ubhuti omdala wathi yoyi yeka lonto ngale kwe energy nomfutho azizwe nawo athi yebo bhuti umbonto uyafuna ukuyenza lento, kodwa ngoba ubhuti omdala usethe fuseke kube ukuthi ngempela uyehla. Ngathi mina yazi wawumuhle umhlaba sisezi insizwa nje sisesodwa, umhlaba wawumuhle sisazi ukuthi nako sekuthethisaneni nje kukhona ukuthandana, ngoba uma ngake ngikudedele nje uqhubeke uyokwenza le nto yenzayo uzoyibona ufana nobani. So ke le nto ingenze ngathi bafowethu igalelo lensizwa likhulu kakhulu. Akulula futhi ukuthi kube khona omunye umuntu oqhamuka kwenye indawo onga-understand ukuthi buyini ubunsizwa. Ngeke ngakhuluma nomunye wesifazane lapha owakhuluma wageja nakhona engena esihlokweni kuso engangikhuluma khona neinsizwa ethi ukhuluma kanjani ngoba nathi sikhulisa insizwa. Ngithi mina ayikho insizwa ezalo umama, akekho umama ozala insizwa izalwa insizwa. Wena mhlawumbe ungayizala ingane yomfana njengoba nathi oma basizala basikhulisa sizingane zabafana, kodwa kuba insizwa ngifundiswa ngoma futhi ngeke azangifundisa. Yingakho noma sebungusuku ubunsizwa ngiphambi kwakhe avela ngixoxa athi hambani senifuna ukungonela umuzi wami, ngoba ubunsizwa akabazi futhi akasoze abazi, uyogcina nje mhlawumbe ngokucabanga ukuthi uyabazi. Ziningi ke ezinye izinto engiye ngiyihalele ingane yomfana, ngithi ngiyafisa singazuthi ngabe ingane yomfana yakhulela insizweni khona nayo izokwazi ukuthi yazi ukuthi uma ngabe usuphakathi kwabantu, kungaba abesilisa noma kungaba abesifazane, uyiphatha kanjani, ngoba uma uwenze kanjalo kukancane kakhulu ukuthi uyothola ususesigabeni esi-wrong noma ususengxenyeni engafanele yani yokwenza kahle nengxenye yomthetho. Qhubekani ke bafowethu nisenzele lo msebenzi, ngoba sikulesi simo la othola khona okuyizingane kungena la ku social media kukhulume nami ngokungazi ukuthi ngiyalingana nakho. Uthi uyacheck ukuthi unini ungakanani, unina uthi bhuti kimi, uthi ucheck uyise uthi bhuti kimi, but because kukhule nalomqondo wokuthi avela ungizali, okumqondo ke lowo esingenawo uma ngabe sesifike esigabeni sobunsizwa. Sazi ukuthi wonke umuntu osesigabeni sokuba mdala ungubaba wakhe sendeni, ukuzala ngqo, futhi kufuneka umhloniphe in exact way ohlonipha ngayo ubaba wakho la egcekeni. So ezinye ke zezinto lezo engicabanga ukuthi bafowethu ngale nje nangaphezulu kokuba izinduna zeinsizwa siyadinga uma senikhethiwe naba zinduna zeinsizwa naphinde naba abadidiyeli
ukuba nezingqoqo la umfana khona engagcini ngokuyicabanga ukuthi iyini lento ekuthiwa insizwa, angayibuki komavunda ku social media, ayibuke mhlambe kobaba uphakela umthakathi kwaNongoma, ayibuke kongizwe emcuno, ayibuke kondlandlalazi yomkhonyovu, akabe ingxenye yayo ekuzwe kuye egazini ukuthi okay manje ngiphakathi kwezinsizwa nangendlela ekufanele nginyakaze ngayo, akunyakaze ngibe careful ngingaphaphi. Ayikho into ephoxa njengokuphapha komfana. Uthi uyabheka uPaula njengodadewabo, ungabe usazi uzomphoxa kanjani phambi kodadewabo bazoze besizakale ngayo, kanti insizwa ayiphoxa enye insizwa. So ke bafowethu, angazi singazakha kanjani ingqoqo la oyinduna khona yezinsizwa, la nje sizoke sihlale khona phansi, ingabe siyayiculela sivuma ingoma, ingabe siyakhuluma siqondisana nje ngokuthi uba kanjani inhloko la okhona, kungaba yikini egcekeni, kungaba isesigodini okhulela kusona, ngabe iseklasini ofunda kulona, kuleso sikokelana uprovide kanjani ileadership ne-direction uyinsizwa kuleso sikhathi. Uma singake sibe nezinto njengalezo, ngicabanga ukuthi kuyoncipha ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane, ngoba abantu besifazane imost yabo ayihlukunyezwa zinsizwa, ihlukunyezwa abafana abangazi ukuthi kuyini ukuba insizwa. Usuke khule enomqondo ukuyitshela ukuthi angakhompitha nomuntu wesifazane. Uma ephakama umuntu wesifazane naye uphakama kanye naye, kuyacatshana kuze kufike ekuthenini sekuyashawana. Kanti umuzazi nje ukuthi ungakanani kumuntu wesifazane uphakama yedwa, uyoza buye yedwa futhi kwalana ngabe sakufica. Baningi basala kanjalo nje. Obubona kahle ukuthi hayi mhlawumbe ubaba wakhe noma ubhuti wakhe omdala akabangabikho empilweni yakhe. Ezinye zezinto futhi lezo mhlawumbe sizinsizwa esiyophinde sidinge ukufundisana zona ezithi bomalume, angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi nibe khona enganeni zodadewenu. Uma ukuthi udadewenu uyakuvumela, ungakhuli nengane unomshana la ekhaya okungaveli ukuthi kunengane yomfana la ekhaya. Umalume esonile udadewenu wazala njengoba nawe wona wazalisa kweminye imizi, kodwa sengazi ukuthi ungayimela lento ukuthi akungabibikho osakhulayo okulandela ngemuva ozobheda ukhona umalume. Yiba khona empilweni yengane yomfana neyentombazane esakhulayo egcekeni, ngoba iningi labo lishawa leyo nto. Ngivale ngokucela omama bengane esebehlukene nobaba bazo, angazi ukuthi singenza kanjani bafowethu ukuthi niyibeke eceleni ingxabano yakho nobaba wengane, especially eyomfana. Ngazi ukuthi angithi yomfana ngikufaka ukuthi engathi ungamnikeza ubaba iaccess enganeni yakhe ngesizathu esisodwa. Khona lenzondo omzonda ngayo ubaba wengane, njengoba uyishushuzela nje, uyishushuzela ngaleyo nzondo, nanoma isikhula uyitshela ukuthi ubaba wakho uyinja, ikhula ngaleyo nzondo. Kanti uma ungake kuthiwa mhlawumbe ubaba wengane uyamnikeza nje ithuba lokuba ingxenye yempilo yengane yakhe, angafuna ukuprovela ingane ukuthi he is not as bad as you make him be. And it works to the benefit of ingane yakho to have a father figure who is their biological father in their lives presence. Angeke azangene afika yona ingane kunalokho uzofuna ukuyiprove yena ukuthi uyindoda ngempela, noma engasashongo phese, kodwa ingane izobe ikade ijela ukuthi ubaba mhlawumbe uyabheka bese. So ngathi ungamgaya ubaba wengane yakho, ngoba sineyingane ezisishaya kangaka nje, sineyingane ezisidubula kangaka, sineyingane ezisithuka kangaka lapho ku social media. Ithi seclassini nje ifunda ugrade 11 ngiyafundisa nguthisha, iyangibuka iyasho ukuthi lenje owami ubaba ungabuphi mhlawumbe uye nje lo, uthola ukuthi ilwa because there's a loose anger. Kune anger nje lose, uzumkhuluma nge lose bullet uthi washawa inhlamvu ayihambela.
there's a loose anger nje evele nje ilinde noma ubani vele ubona hawe masisixabene ngani no boy boy kanti uboy boy uma ekubuka nje uvela hla ngisungijwayela kababa ngisungijwayela kabuthi zivalwe ikole izingane zixabana nothisha azibabuki azibabone esigabeni sokuba obaba bazo because vele azinabo baba zilwa nayo yonke into ewubaba ephambi kwazo ezinye zitoyiza zize zitoyise ngisho esontweni zilwa nomfundisi nje ngoba esebizwe ngokuthi ubaba zilwa nento ekuthi ubaba nje because into ekuthi ubaba empilweni yayo ibangela inhliziyo embi ingane yebo into engichazayo so ke uma singake sibhekisane futhi kulezo zinto ezinjengalezo sizinsizwa ngiyakwethembisa mina ngithi angaze ngibafaka abantu besifazane kule nkulumo angibafakile ngoba ngikhuluma nathi singabafana akube ukuthi ngempela ingane yakho awunayo access kuyona ngoba unina mhlawumbe akavumi nayo kodwa yenza imizamo ukuthi ngiyafisa kuba ingxenye yengane but uma ngabe ukuthi kabazali mhlawumbe abafuni and swizame yonke eminye imizamo sungababikho leyo nto iyosinciphisela isizukulwane esinjani esi-angry nesihambe sithukana ngisho nabantu esinganjani esingabazi sengiqedile sengiqedile bengenzela ukuthi mangikhuluma nje la kungabibikho ukuphazamiseka uthola ukuthi sengiphazanyiswa ama comment athile ngoba manje uthola ukuthi omunye athawu Mavundla wawusuba mnyama kangaka kanti yini ngempela aphawule nomunye athoyi bo mina ngibona ngathi ungconyana umpofana ileli ibala nje sesiphongweni kanti hayi sekuxutshwa indaba kanti ngikhuluma iqiniso peaceful ngicuna uthi Mavundla uneqiniso blessed current uthi profound pick up Mavundla you said it all kusho kaZwide uMahlengi uJehova aze kakubusisa mfethu kusho uzinhle uManyanda wasibiya wageqa amagula ke Mavundla kusho usipha waqaqwabe wise uThami Mkhize uthi wabeka Mavundla siyabonga kakhulu ke Pompeli Gla sibongile Mkhungo uDoli Wosiyana uThobani Ntshangase uhlengwe ngonyama yenduna uGomagomo umusic man uSandile Ngcobo ni baningi ngohlobo olusabisayo khona uthi sisacela umama la angazi noma umama ukhona but vele angizelanga kangako umama siyabonga Mavundla ngiyafisa ukuletha umfana wami ukuxoxa nje naye kusho uNkulunkulu siyosakha isikhathi ngiyasifisa futhi ngisibiza ngesikhathi esingcwele kimi isikhathi sokuhlala nabancane bami ngiyafisa singazi ukuthi ngingake nibe khona nje uma ngihleli nezingane zami zalapha kithi kwaDotisana nonina ngiyifisele yonke ingane esakhulayo ukuthi ngiyafisa singathi ngaba nayo baba akhulumela amazwi phezulu kwempilo yayo akhulume ngisho nesibusiso athethe athandaze afisele ingane ayenzele konke egameni lika baba ngoba na ungakwenza kodwa uzobe ukwenza egameni likabani likamama so ke izinto engicabanga ukuthi sizophinde sihlele futhi because we are not much motivated by money per se or fame or wanting to create content no hloso yethu nje eyokunikezela nasekukhuliseni ingane enjani ezisakhulayo kuningi kokunye ke ngicabanga ukuthi siyokufunda angazi noma khona ufuna ukuphawula ukuthile kulokho engisakushilo before ezihlokweni zosuku ubamangele Msomo uthi all provinces please ngithanda imfundiso zakho ukuthi uthembe ibhebhe powerful God bless you kusho uMod ngiyakuhlonipha ukuthi omdala usho umzamo makhaya sabona we Mamvelasi Sawubona Vundlasi kunjani? Siyaphila ngala wethu right Ngiyaphila kudala ngagcina yazi. Asisazana Nkosi yami sesizobona ngosuku lokugcina enyakeni. Yazini sesisathi noba sithi ngolwesithathu ngagcina kunyaka ophelile umuntu amangala uthi hawu benginawo izolo nje. Kodwa kahle sizoqhubeka senze ubuhle besilokho sikwenza. Yebo Vundlasi ni right kodwa ngalapha. Kakhulu ma siyabonga sishiswe yilanga nje hayi ngoba sinje yilanga mama. Hayi ngiyakwazi lokho. Uthini ufuna ukuphawula kulezi ihlokwane ngathi ngisanda kuyithinta?
Hey, Vundla siyazi esuke yangithinta kakhulu futhi ngajabulela ukuthi ungithathe. Yile yokuthi angathi ungake uhlele ube nelanga lokukhuluma nezingane zethu. Yazi kuloko kubekayo kungizwisa ubuhlungu ngiphinde futhi ngikujabulela ukuthi sibe nawe. Yazi Vundla indlela osakha ngayo kanye abantwana bethu abakheka ngayo ifu baye bahlala phansi bakulalela kahle. Kuningi abakufundayo engiye ngithi ifu singaba nechance ukuthi mhlambe ukubalande kwiziganga abakuzo ubalande bahlale phansi. Yazi kudala besiye sihlale surround iradio isadlalwa ngama-bags uyayibona isadlalwa kuhlanganelwa kuyo. Yazi Vundla sinabantwana ngokuhlukahlukana izingane zakhona amantombazane sekuyiwona aseguquke ukuthi babe abafana bahlale emakoneni babheme benze konke lokhu mawuthi uyambonisa ubona ukuthi akezwa nokuthi uthini. Yazi ngiyacela mfama Vundla mawungathola ithuba uke nje uvulele izingane mhlambe ezike zizame nazo ukukhipha lokhu abanako ngaphakathi ngawe bake babonge asebezwile ngoba sebezwile abethu sebefundile okuningi sekushoda nje ukuthi abanye abakaze bangene bakaze balithola ithuba lokuthi ube nabo kuphela ukube nezingane nje kuphela Vundla. Hayi kulungile masethembe kuzokwenzeka sizokwenza ngendlela ethile kodwa ehlelekile ngoba senzela ukuthi ingabi all over ikwazi uku-achieve le purpose ebesinako kodwa ke masilokhu uhleli nje uyingxenye yethu ngesiqiniseko sokuthi uyokwazi mase kukhona. Yebo Vundla ngizokwenza kanjalo ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ma siyabonga. Ngiyabonga. uMadlamini uMomvelase ukhishwa uMomvelase disconnect. Ayikho into engiphazamisa njengokubona okuwumfanyana okuncane okukhuliswa ugogo wakho okunye ukukhuliswa unina nje la ekhaya uyabona abantu besifazane bodwa sekukhulile sekuqalile sekuyabhonga uyabuza ukuthi awusuka madoda kwageja uyabuza kwakugogo uma wakho. So siyabonga kakhulu nje bafethu kulaba abasikhulisela izingane boma bengane zethu siyazi ukuthi kunomama la abasikhulisela izingane bengekho ngempela obaba. Siyabonga siyahalalisa niqhubeke futhi nokusenzela kanjalo ukuthi nje kuphela ngeke uzukwenza konke ukwenza okungangawe nawe but senze Yebo, sawubona wevundlasi. siyaphila ungane yakithi uyaphila Awu ngiyaphila nami. siyaphila kwethu. Hawu njengosheleni. Hawu siyabonga uPaul Nguzwe mfowethu. Awumeke lapha. Ngibalule mfowethu. Ungezinye weinsizwa ezinamagalela amakhulu. Especially empilweni yokukhula komfana. Mina nginsizwe ekulandela kakhulu. Ayikho ke insizwe ngathi kulandela okudlula mina noma umuntu ongathi umlandeli wakho okudlula mina. Ngihleze ngikubuka nje Mavundle ngafika la azokhuluma ongathi nje udlula mina ngokuba umlandeli wakho. Cha ngafika la impela azochaza kahle. Kodwa nje empilweni yokukhula komuntu Mavundle noma nama CDs ethu noma usilandela la kuphela. No anginilandeli la Mavundla yonke into ethinta uMavundla mina ngiyayilandela. Ngiyakhumbula nje ukukhuluma ngendaba yokhozi olwazaleka esidlekeni senkukhu olwathi malithuka lugcina luyibona luyinkukhu kanti alukho kwilevel yeyinkukhu lagcina luyinkukhu nje ngoba lazaleka neyinkukhu. Ngiyayikhumbula leyo ndaba uyixoxa yangithinta kakhulu. Kodwa nje yabona empilweni yeyinsizwa Mavundla ayi ubambe elikhulu iqhaza mfowethu. Ngiyakhumbula nje usayibambile uhamba nendlandlalazi yomkhonyovu lapha nibambe kakhulu nganginilandela kakhulu ingenye yeyinsizwa eyinamagalela amakhulu neyinsizwa nje eyiqine kakhulu lezo ke endlandlalazi. Kodwa nje Mavundla ihloko suyithinte njengamanje yabona mawukhuluma ngempilo yomfana iyangithinta nami iyangithinta kakhulu ngoba sesakhuliswa yi-content yenu thina sakhula nje mina ubaba mangimazi ubaba mangimazi ayikho into ethinta ubaba
eyake yangithinta empilweni yami, empilweni yokukhula kwami. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi kubukuthi ubaba wayekhona yini into ayongifundisa yona noma yini into ayongithekela yona ukuze ngikwazi ukukhula nami ngibe umuntu phambili. Kodwa nje ngokukhuliswa yinina-ke, ngikhuliswa amanina mina Mavundla, ngenxa yokuthi akekho umuntu obeyi-father figure empilweni yami. Kodwa nje ngakhula ngakwazi ukuthi ngibe indoda lengiyona namhlanje. Kodwa nje izinto eniyithintayo Mavundla neyihlokwane eniyibambayo lapho ziyasikhulisa namanje, zisinikeza ithemba nje, ziyasiqinisa futhi emsizweni. Bana kwethu siyabonga kakhulu, uqhubeke nje njalo uyibambe, uNkulunkulu aphefumulela umoya wokuphila kuleyo understanding, ngoba nayo wesenzo uma ngabe uzwa kodwa kungawenza umehluko empilweni yakho, kufana nethusi nje elikhencezayo nethi nje elincencetayo. Kodwa uma kwazi ufike uyishintshe impilo yakho, thina sibonga lapho mfowethu. Hayi, ushaye kakhulu la. Kanti yakwethu ngiyabonga kakhulu. Yizo. uNick uSenzo, ngicela ukuphinde ngivezeke laba mfethu, angazi okay ngisho, ngicela ukuphinde ngiveze laba mfethu khona abacela umama la, umama sizwene naye yabo. Umama njengoba singazwene naye ngike ngazama ukumncenxa lapha, ngithi ngiyamcela ukuthi sibe live, washaya phansi ngonyawo wathi ngeke, akafuni ukuthi sibe live. Uma-ke mhlawumbe kungaba khona kunina abakwazi ukumncenga, sesingakhulumisani naye, kodwa kuvela sengazi ukuthi kusho ukuthi lolu uhlobo lomuntu oluthi malithina afise ukuthi isikhathi esiningi angathi angaba yedwa, mhlawumbe kuze kube ukuthi uyabhodla yabo. Akafani nathi thina abanye siye sithi nje masibhekana nesimo sifise sengazi ukuthi lesi simo singadila naso nje there and then sedlule kusona yabo. Kodwa uma bekhona kini abangabangani naye sebengamthinta uma nikhona, ngiyanazi nibaningi, seningamthinta nimcela ukuthi hayi anginayo inkinga, ngakuthokozela ukukhuluma naye, njalo ubani usengenile bhuti sicela umbone. Angeke nimthole kimbuyi ngoba ngisho ngaba khona la angikwazi ukuthi ngithi ngizomfaka ngenkani ebethe yena akeze ukwazi ukuthi angene la ngenxa ke yezimo ke nezinto ezenzakalile. Kodwa ke ngiyafisa ukuphinda futhi ngithinte ezinye izihlokanyana ezimbalwa before mhlambe uma kuukuthi umama uzovuma bese siyakhuluma. But kukhona ezinye izinto eziyi-pattern engiziqaphelayo ezingamaphutha enzekayo njalo. Angiqale ngiyibonge i-Ladies House. Abantu bayazi kayipheli mina emlonyeni wami i-Ladies House. Into eyenza i-Ladies House ingapheli emlonyeni wami, izinto eziningi abazenzile bengazani, bezenze egameni lokwakha nokukhulisa. Maningi ama-initiatives esike sababona bewenza, including nokuvakashela indawo nezisulu victims of izimo ezithile beyozithuthukisa. Ngiyathola futhi kwesinye isikhathi bananama topics even abajwayele ukuba nawo la besuke bebonisana nje khona, bebonisana ngezinto eziningi abasuke bebonisana ngazo. Ngiyafisa ukuthi lo wamkhumbi we-Ladies House ungaqhubeka ikakhulukazi kuleyo ngxenye. Ebese ngiphinda ngikuveze ukuthi sengazi ukuthi futhi i-Ladies House ingaba nayo indawana yokufundisana indlela yokukhuluma. Uma ngabe ukhuluma nje nomuntu, kunezinto engibuye ngiziqaphele, into eyenza ngizi-associate ne-Ladies House ukuthi kusuke bebaningi abantu besifazane abakhulumayo yabo. And uma bekhuluma ubuze ugcina ungabusazi noma banekhonyana labo elithile la abakuvumelana khona lokho ukuthi makwenzeke. Ngikusho lokhu ngoba ayikho into engiphazamisa njengokuthi before ngiphazame, ake ngaqala ngiphazame, sengake ngakusho lokhu ngizophinda futhi ngikusho. Kuyangithokozisa ukuba seyimpondweni zempi yothando nobuhle balo.
ngijabula njalo uma ngithola imiyalezo evela kinina ithi bhuti Mavundla ninosisi Mashezi senisibonele esihle kithina. Ngijabula njalo ngimbonge futhi uNkulunkulu nalani nithi khona senotha kwi-relationship yethu kuningi nikufunda kuyona nani niyokufaka i-relationship yenu. Ngikukhulekele lokhu ukuthi sengathi ngingangakubeka emahlombe ami njalo uma ngihlangana nani lapho engihlangana khona nakho ngizitshela ukuthi ngiyilo enithi nginguye ngoba kwakhona ukuthi umuntu azafikelele kuleso sigaba asazi ukuthi kwenzakale kanjani. But sengushilo lokho ngabonga futhi ngathi sengathi kungaqhubeka. Kunezinto nama-patterns athile othi uma usuphinda usuwakhuluma ngibonza yiwazi wangijwayela-ke kabo sisi ngingamazi yabo. Esinye seyizathu lesi esingenza kakhulukazi ngikusho lokhu ngoba mina akekho usisi esengake ngamjwayela kabi, including nosisi engithandana naye angimjwayeli kabi. Indlela engizihlonipha nengiziphethe ngayo nanoma sihlubulana sixabana singaboni ngasolinye ngiyaqinisekisa ukuqale ngikhulume nami qala before ngikhulume naye ngetone engeze ukumlahlekisela ngesithunzi sakhe, ngetone futhi engeze ukungilahlekisela mina ngesithunzi sami ngoba ngisuke ngingaxabene nje naye kodwa ngisuke ngixabene nesenze esithile enginesiqiniseko sokuthi uma sihloniphana sizokwazi ukudlula kuleso senzo leso bese siqhubeka siyaphambili. Ebese kuyaphazamisa ukungena komuntu engingamazi akhulume nami ngokungazi ukuthi ngisho kwantombi yami engakhulumi nami njengaye, ngisho kwamkami ongakazi akhulume kanjalo, omunye azathuka inhlamba bese ngithi naye bafethu kanti seningene kangakanani kule relationship yami no baby, seningeneka wasifaka phela. Yes, angisoli futhi ngokuthi nganifaka, but kakhulu nganginifakela for your own good and benefit yabo, and kuyangithokozisa ukuthi ningxenye, but igade phela leshandisa angithi yona le eyenza kube sengazi ukuthi manje mina sengithi ngathi ungaphawuli kanti angithi mina ungaphawuli, but ngithi ngathi ungathola indlela yokukhumbula ukuthi mina ngiyena uSimiso indoda yakho, mina ngiyena uXolani iboyfriend yakho, mina uMavundla angithandani futhi nawe. Ama-relationships amaningi awile uthola ukuthi sengizoze ngixabane nomuntu wami size sehlukane ngenxa yetone angakaza isebenzise party ngenxa ukuthi sengim-associate nawe. Maningi ama-relationships afile ebulawa abangani be-girlfriend noma abangani be-boyfriend, indlela abakhulume ngayo nawe uthi uyachecka yabo ubhebi yazi kodwa bengekaza khuluma kanje nami yabo kanje uthi uma usukhuluma kanje kimina ukhuluma kanjani shuthe endodeni yakho kuyiyona impela ekonile, ukhuluma nami ngingakonile ngone oseceleni kwakho ka endodeni yakho. Yilento eyenza ngithi ungezi phela nayo yonke relationship yakho uzokotha ngayo uzungene ngayo phakathi la uzuyitshela ukuthi uMavundla indoda yakho. uMavundla ukuba indoda yakho ngabe wakushela nje wena yabona into engisho, ngabe wena lo owawuzoqoma ngomhla ka-21 April yabo, ngabe wena lo esasikulethela isuitcase ukuba uMavundla wayefuna wena yabo. Now ukuthi uzongena usuzo kwesinye isikhathi uzungibize nangezici, hayibo ubheba akayiboni nje lezo zici wena angithi nina labenonela iy'ngane zenu yini labenonela odade wenu baze bagcine sebefana nani. Why? Because ungena uzugamanxe odabeni othola khona omunye nje ngize ngathi seningena mcheck-a kodwa ubhebe ukuthi udinwe njenganini, njengoba senidinwe manje mangake ngihlangane nani mina la engahlangana khona nina ningakhipha isibhamu ningidubule. Ubhebe athuke sengithola mina sengifile naye ezebone lethu ukuthi ungihlanganyela nezitha ungihlanganyela nezitha ezigcwele amanxeba esezibona ukuthi wasiphinda futhi. Nginiphindaphi ngoba ngiyaqala mina wena wawuhedwa indoda yakho lapho eyayikhetha khona musu ukuthatha lawo manxeba uzozesula lapho kwi-relationship yami nomntakwethu yebo into engichazayo. So
ngiyacela man hayi mina ngistrong mina ngeke mina vele mina ningimele mina nonke nje abesilisa abekho kodwa abesilisa azikho insizwa mina eseke zangihahameza ngoba insizwa ziyazi ukuthi kukhulunywa kanjani nenye insizwa amanina nje nokunye kwesilisa lapho uthi uyakulalela ungabusaqonda noma umzobe noma umamzobe yabo kukhuluma ngendlela nje engidakelwayo nakhona ukukhuluma ngesihloko engizothi manje mase sengisikhuluma nobaby ethi mayesethi ubaby ususeleke wena ukhamsile hayi siyaphuma endabeni zabantu asingangena ezababila inkeno vele uzungena uzugamanxa nje mntakwethu mina ngiyayazi kwayona indoda yakho ukuthi ubani ithini kodwa yona indoda yakho wena mawuzongithuka ngalendlela ongithuka ngayo la kwelokuza ngikumele mina ukuthi wena uzongithuka la ngikuthuke yini mina noma ngithule ngihloniphe indoda yakho ngoba msho umfowethu kodwa umfowethu oyisehluleki umene endoda enentombazane nentombi yambi ngene ithuka amadoda abantu ku social media intombi okwazi ukuthi usuyintombi esiyisehluleki uhlula ngisho indoda yakho umuzo uhamba ungena la uthuka amadoda abantu nale feeling ke ukuthi khona into umuntu akukweleta yona ngoba nakhe esedumile angisho ukuthi ngidumile but relatively speaking I think I'm in the public eye and I'm influential to some aspects and ngilalela nangendlela abantu nje abakhuluma ngakho kuyavela ukuthi bangazi hayi manje bangilandela nje isikhathi eside now sekufuneka ukuthi ngoba nakho ke ngiyaziwa ebese wena ukhuluma isinoma kanjani bese mina kungafanele ukuthi ngikutshela ukuthi uyangidakela mina ngizokutshela ikakhulukazi uma ugqoka ibhlukwe ngizokutshela uma umuntu wesifazane ngizovele ngikuzibe nje ukhulume wedwa ukhulume nalama boyfriend wena enijwayele ukuphikisana nawo niyophikisana ke lapho ke noze niqede nje angihlangene because anginayo umlomo wokuphendula ukuqagulisana singaphendula ukuqagulisana nje nawe ngeke mina ngikwenze sengivala ke ngoba uBheki ngimbonile la futhi ngizomfaka la ngoba ngiyabona ngifuna ukuvala ngento ebaluleke ngohlobo olusabisayo ethinta nje ukwazisana nokuhloniphana ukuthi eyabanye kini bafethu ngimdala yazi ukuthi phela nakho umuntu akaphuzi umuntu akabhema ama drugs umuntu akalwenza ucansi olumgugisayo abanye kini ngabazala ngibalamanise ngizehlise ngamabomu ukuzilinganisa nabantu abasha ingoba ngifuna ukuyobazuza kulokhu kulahleka abakhona abanye baze bayitshela ukuthi mhlambe siyalengana angakholwa uma umuntu ngithi kuyena ngina 43 years bese uphinda ungabunalo ulwazi lokuthi mina ngicabanga ukuthi kumncane kakhulu okwaziyo ngami kuncane kakhulu okwaziyo ngami kangangokuthi nalokho okuncane okwaziyo uyitshela ukuthi uyakwazi kanti akukhona lokho ilokho kodwa phela ngoba kucishe kube ngazi ukuthi into eyodwa namanje ngeke uzungizwe ngoba uyingane kunami yabo angifuni ukuzehlisa ngilinganise nezingane even nasesigabeni sokuphendulana but ngisho uma wakho maye ngibona ukuthi bhuti Mavuni namanje nawo kungena obhuti abadala yabo into engisho izinto lezi ezisenza thina njengabaholi bomphakathi kusifanele ukuthi size sehle sizoyibheka ukuthi konakelephi size sibe nale generation enjengale yabo angifuni ukuba harsh but nje ngiyaxoxa nje ngoba abanye beni futhi abakwazi nakho lokhu kutshelwa nje ukanje baye bekubize ngokuthi you are condescending you are a narcissist you basho lamagama khona ke siqhubeke sithi fuseke futhi ungafuni ukuba ingxenye yalomndeni wala ekhaya hamba sibaningi ngisho ngabe kuthiwa so 3 ngoba lo 3 uzophuma uyokhuluma nabantu abaningi bawenza umehluko yabo ileyo nto bafethu isazongena odabeni lokuthi yonke lento engibhecwa ngayo mina ayikho but ngoma ngenxa yokuthi angifuni ukukufida igossip
nama-tabloids nokukwe uPaul uzuqede ngempilo yomuntu ungaya khona omunye okade ekhuluma la ethi yikho ungeke uzube namfazi wazi ngani ukuthi anginamfazi wena omunye usezothi uma Vundla uthe unomfazi awungizwanga kwakhona lapha uyakhuluma nje ngoba uyini awuke esigabeni sami soku-articulate and ventilate on issues but umbuzo wami nje uthi uzwe ngobani ukuthi umfazi anginaye yabo into engichazayo wena bese ubona late ukuthi ishingaze ngaphapha shame yazi ngiyayisola ngaleso sikhathi nathi sesibuka kanje sesigijima nabalingana nathi siyakushiya kulento yakho yegossip ama-tabloids nokuzitshela ukuthi breaking the news ezibolile fana nalezi intatheli ihambe ishuthi izinto ezingazazi la ngenze njani mina mangihlangana nani la ngaphandle ngingashoot nani njengoba abanye kini bengibamba beze bengiqabule nje mina la entanyeni abanye bengiqabule ngisho esiphongweni abanye ngenze njani ngihline bese nithi wazi wangiphoxa uMavundla kwangafa ngenze njani msana ungidakelwa nini sengithuka inhlamba ngiyaxolisa ngiyaxolisa sengithuka inhlamba thina singene ngempela la senithanda nobabili kusho uCeli ubalo Celi masengemi Vundla indoda uyakwazi nokubeka futhi kuyezwakala mina ngithi ubaby vele kuwumsebenzi okay ayengizwa izilakho linentshebe nkabi yami uqebula yona impela lenjetjana engakhulisekile kahle bhuti Mavundla hey sidla nonile la kuwe kusho uPhumlane walapha ko ithela muva la ko Mathe sicela ufaka udadewethu ku live sibari sizwe ngawo ngilinde ephindile ungangixini sisi ungangixini nje ungangijaha mawuthi ujahile ungaphuma vele lo live sazophinde siwu record siwu upload sikufakele ku YouTube so into esishoyo ileyo right ulive wami akusiwona ulive othi awufani cishe nabo bonke mntawethu ngisacela ungene la wetala ngisacela wemama uMashezi ukuthi ungene la wegogo yabo kwenzela ukuthi sikhulume kahle iluku lolu cansi olugugisanayo kusho uhlengiwe iloleni lwenzayo ulwenze namadoda angaphezulu ka5 ahlukahlukene uma nakhona ucansi olungavikelekile ucansi othola ukuthi namhlanje kade usula isperm somunye umfana kusasa usule somunye zonke zikuwe ngaphakathi zigugisa zize zigugise ngisho umphefumulo sikuzwe nomkhuluma ukuthi ubhodla umoya omubi wezinto eziningi ezihlangene kuwena kodwa wena ujabulela nje ukuthi usuyisigqila socansi nembewu kaLucifer ucansi olunjalo uyagugisana kanti limulenza nje kahle ucansi njengathi uba fresh nje kanje ucansi olunjalo wena na mangithi onilenzayo angisho wena phese ngisho ucansi olwenziwa yilabo abantu abasha bangalesi sikhathi ilolo cansi olunjalo lokuhamba ulala nje nanoma ubani umuntu mfana ugcina ungamazi ngisho ukuthi bayigama lakhe khulela ungazi noma isisu esaloya mfana noma esaloya because ucansi kuwe is just an activity nje ilolo cansi onjalo olugugisana lolu lwetayela zonke ozenzela umuntu ongaza akukhiphele ngisho inkukhu ilolo cansi olunjalo olugugisana lo mfana okudlavazayo nje lo umncomayo manje umbiza ngokuthi umshini wokuthunga kodwa akaze akuhloniphe ngisho ngokuyoma nje sangweni kini ayothi ukhona yena lo owenza lento na ilolo cansi onjalo hayi udale akekho bafethu udale akekho uma kukhona okhona la kukhona abahlobo bakhe la ngiyanibona no 105 no I mean no 1,500 makukhona umhlobo kuye angithintele yena umama angene lana wenzela ukuthi ngikwazi ukuthi inkosi yami ngikhulumisane naye ngichaze nje konke engingafise ukuthi ngikuchaze because bakhona abanye kinina abathi mina mase kuyimina ngixolisa
yabo. Ngike ngaphinda futhi ngakufaka nalokho ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi mangabe kuukuthi umuntu umonile uxolise nje futhi ngokungenamgomo nokungenambandela. Futhi uyibheke nendawana la owone khona yabo. Uxolise kuleyo ndawana okunye ukwazi ukuthi umaphakathi uthi ngase ngalinyanya kwalona lolo cansi. So uyibheke nendawo ongaxolisa kuyona. Kodwa futhi kunenye into engifisa ukuthi bafethu ngimxwayise kuyona le ngeke ngayikhuluma ethi ungaxolisi uma iphutha ungaliboni. Ungaxolisi uma iphutha ungaliboni ngoba uzobuya ngakusasa usuzothi kodwa mina this kodwa mina that, kanti kushuthi wena iphutha vele bunganjani bungalibonanga. You are counteracting amaphutha yabo. If kuukuthi iphutha nje olenzile ulenzile akwedlule kubhekwane nephutha enjani elisha yabo. Sandaneze uthi kwakufanele webafu kushiwo kuwena ukuthi uyisikoloze esimehlabungu uwakwethu wena. Ungaxolisi vele bdomdala angixolisi mina wesipha uma ngabe iphutha ngingaliboni. Ngibheka nje kuphela ukuthi wephulwe yini umoya wakho. Bese ngibheka lapho ke owephuke khona ukuthi is it because of misinformation noma kwenzakaleni. Yayibona into engisho bese silungisa leyo ndawana makufuneke siyiprove kunokuthi ngithi mina kuwena ngiyaxolisa ngoba ngenza ethi inkulumo enjani idlule. Yabo lento engisho. Hayi umntawethu akekho bafethu. Ngiyekeni usadiniwe njengoba ngade ngishilo usadiniwe. Zama yakubona la mamthabela. Ake umbhekele udali. Ake umbhekele udali wemamthabela bese uyabuya uzongitshela ukuthi uthini lapho uphi ugcine ethini yabo. Ngoba manje ngizodinga kunabaningi abala nje abangenela ukuthi mhlawumbe bafuna ukubheka ukuthi kugciniphi yabo. UNjomani othi angixolise newethu uqeda inkulumo ethini Njomani, ngoba ezinye zezinto lezi esikhuluma ngazo ukuthi yiphi le nkulumo esikhuluma ngayo othi kufanele ngiyiqede yabo. I do not want to play to izandla zezitha yabo. Ngelinye ilanga nomunye uzothumela intombi yakhe la izongihaka la ngishutho ngihagana nentombazana uthi uyambona futhi yabo. Sofuna ngixolisele ukuthi ngihage intombazana. Mina ngizoxolisa ngiyakuthembisa la. Ngizoxolisa la engone khona. La engonile khona ngeke ngize ngixolise. Futhi nomntakwethu ngiyomkhuthaza ukuthi angaxolisi la angonile khona ngoba ungensilima mayenza njalo. Kanti wehlulwa yini ukungibonisa ukuthi hayi la baba uyageja lana kahle bekukanje kuxolise mina ngithi mntawethu sorry ngithathe ngenye indlela. Yabona into engisho. But ukuthi uzoqhamuka la Njomani uzongitshela ukuthi mina angizoxolisa ngixolisela into anginanto. Lo sise eningishuthe naye laphana mina. Lo sise eningishuthe angilazi nje igama lakhe. Yazwana uma manje nje kungathiwa manje asihlangane naye namali mangake kuthiwa asimfune size simthole lo sisi unless nifuna ungitshela ukuthi iscash yabo. Angimazi ngisho ukuthi makuthiwa ngimtagga ku internet ngizomtagga ngithi ubani mhlambe into akabuya ezoyikhulumela kuzofuneka ukuthi ngimfune ngize ngimthole ngithi sisi ozoxolisa naku ususu ukukhuluma. Uma nina niphethwe kanjalo kuma relationships enu ukuthi awusakwazi ngisho ukuhaga ngisho intombazana ngoba uba umama wakwakho ubhememe hayi wena uzokwenza phela wena kuya ngeke mina ngixolise ngingafebile angifebile phela mina. Yangizwa ukuthi ngithini kwena makasibani imina lo wasisi ngiyaxolisa kumama masibani musu kuyenza lonke masibani lento yenza la makasibani ifana ncemeshina lento eyenziwe umcineka uGwazela. Uyazwana uGwazela ungena la ku social media
ubhala ukuthi sisacela ukunazisa umphakathi ukuthi sekutholakala ukuthi akusiyena uMavundla lo sesithombeni kodwa ke kusanziwa ucwaningo lokuthi ke ukwazi ukuthi kuxoliseke ukuthi lo sesithombeni ukufana nje. Ukwazela wenza kanjani ukuthi aqamba amanga asobala nje ukuthi imina phela lowa laphana mina ngiphiki ukuthi mina lowa yabo. Manje ukwazela wenza ukuthi kwanoma yini ke manje mina esengizoyikhuluma ingabe sakholakala. Uma ngingake mina ngijabulela ukuthi uGwazela usekhulume ngale ndlela akhulume ngayo ngifakaze ngithi mina cha imina lo South Africa imina lo vela lapha kodwa ngijoli nentombazana yezinto engisho. So angifuni masizodlula kule ndaba sidlule ngamanga. Angifuni mangixolelwa mina ngixolelwe ngamanga libe likhona iqiniso yabo ngoba leyo nto izokwenza ukuthi mhlase kutholakala ukuthi uwena Mavundla pho waqambelana amanga. Angiyona inyoni mina ngizoxolisa ukukhona yabo. So nina ngicela ukuthi ubani othi usefikile akekho nje la nawo nawo mntathu othi ngim-invite inkosi yami ingabuze yibamba yabo. So uZegugu uthi ngixoxile kodwa nentombazana Zegugu imbuzweni isibuye bemningi yabona. Kodwa ke mhlawumbe nje in short ngizokuveza ukuthi yebo sixoxele nentombazana hayi yona maningi amanye amantombazana engixoxele nawo lapha. Kandaba njani mntawethu? Kanjani? Mawuzenzela namhlanje Cha, aphela kodwa ngeke ngize ngivele. manje sokhuluma kanjani ungaveleli? Hayi no, ngikho right ukuvela. Nawe ukhona endlela Ngisenzele. manje pho yini ayenza ungaveli unobala lapho wenza ukuthi ungamzakwazi ukuvela? Angeke esimeni sokuvela. Isimo esinjani Mashizi sedlule ngoba sengonile usekho esimeni sokuvela? Angithanda abantu bangibone nginje. Kwake kwaba yinini Mashizi la wena owake wangaba bikho khona esimeni sokuvela ngoba sekuthiwa sengifebile? Sengisho ukuthi angifuni ngibone nginje angikho esimeni sokuvela nge-TV. Kusho ukuthi awakabi ready ukuthi sixoxe. Oh hayi ngiyakuzwa. Cha ngiyakubuza kanti manje sengilisa mama. Kuphi la ngilo khona? Yebo Kuphi la ngilo khona? cha uthini manje ngoba phela ngiyabuza mina ukuthi awukakabi ready ukuthi singakhuluma mama. Bengingeke ngingangeni. Angithi yabo bengafuni ukukhuluma ngaba ngingenanga kulayo. Kodwa sikhuluma kanjani singabonani Mashezi phethe ngithi yazi ukuthi kungcono uma ngibuka emehlweni khona uzongibona noma ngicabanga. Uvali ugesi awukho lana ngeke ngikwazi ukuvela. Ngizwa sibe sixoxe. Hayi ke ngiyakuzwa. Kodwa ngicela ungixolele la ukhona wehlisa umoya. Into engingayithandi ngawe ukuthi uphakamise inhliziyo uthi uma usuthi ukuthi inhliziyo uyiphakamisela obala uthola ukuthi usiphakamise ngelanti usize mhlawumbe waze waphakanyelwa umoya mhlawumbe. Nakho azi lokho nje futhi. Mama wena siyazana phela. Nangelilodwa Beza kwena iyodwa yazi yini? Ngikuthanda uma ukulesi simo kusona. Ngikuthanda. ndikhuleka right. Okubuhlungu futhi okwenza ukuthi ngingathandi ukulesi simo kusona ukuthi kube yimina okwenza ukuthi ube kulesi simo kusona. But nakhona kungayikhona ukuthi iqiniso. Manga futhi nginesiqiniseko sokuthi nawe usuhambe wahamba wakuthola ukuthi amanga njengoba usungena nje manje kulo live usuthambisa inhliziyo ngoba usuyabona ukuthi uthathe ngamawala. Kanti ayilutho anginjalo. Umuntu onginikeza isithombe uphinde wangisendela esinye but ngo-view1. Hayi
Hhayi, zikhona ngicabanga ukuthi isihloko sesibili leso amashezi engiyosikhuluma nawe sesixolelene ukuthi isithombe usitholephi obekuthumelela sona ube naziphi iy'nhloso. Into eyenza ukuthi ngingafuni ukuthi lezi iy'hloko ngiy'mikse ingenxa yokuthi kuzoba sengazi ukuthi mina angiliboni iphutha kulento, yabo? Kodwa siyothi sesiqedile ukukhuluma ngakucacisela futhi ukuthi bekwenzakalani bese ngokubuyela kule nto ukuthi isithombe usitholephi. Akusona futhi esokugcina leso, ziningi Aziningi ngiyazi. angithumelele ngisho nami engitshela ukuthi uzokuthumelela zona. Yezwa yini? Kodwa Nanokuthi indlela engikuhlonipha ngayo ngisikhophile lesa sithombe. Kube mhlampe bengihlose ukuhlambalaza nani nani. Lesi sithombe engisiphostile ngisikhophile. lesokuqala leso ongiqhathe ngaso. Kodwa mama yini edala ukuthi iy'ndaba zethu manje wena usiyiveza la ebantwini ungakakhulumi nami? Bengisaveza leyo ukuthi ngisikhophile isithombe, uyakuzwa lokho? Vundla. Yini engavelile lapha kulesi sithombe? Lesi sithombe engineglasi engiyabeza kuso umlenze. Ngisiphoste sesiphelele. Cha, sithumelekile phela sibona. Uyazi ukuthi ngoba uhleka nje mama uhleka ngoba uyazi ukuthi ayikho yonke lento. Ngingasithumela phela. Thumele kimi mashezi, thumele kimi isithombe. Yabo kuyimanje izitha zethu baby zihappy zisitshela ukuthi nakhona zithi tete ngento ozothi wena futhi usubuya lapho usumayoyana Ngeke-ke ngize ngibuyeke. sakholisa ngithathe ngamabala sengitholile ukuthi ini. Kanti incese-ke Vundla, this time no. I'm not gonna do that. Hayi I just remember the other day ngikubuza nami ukuthi indaba wena uma ngabe uzwe inkinga nami ungaqali kimi. Cha, nami ngiyaye ngivuke nge-South Africa seyisha. Ngivuke ngizwe selisha ngixolise ka-5 million ngisho iy'nduna zesigodi suke zingixolisela ngoba nakho sengithinte kabi umntwana uMavundla. So nami ngenza into efanayo, yabo? Ngibona ukuthi uma ngikhuluma nawe kuzoba nenkinga nanokuthi-ke leyo ukuthi uma ngabe kuwena owonile kumele ngixolise, kumele mina ngivuke ekuseni nje ngithi hhayi ngiyakuxolela, hhayi dilitha leyo nto mashezi kanjani njani. No, angizukwenza lokho. Uma ngabe nje uyilokhuzana lesi sibonelo bowukhuluma ngaso apha enkemini or I don't know, but ngike ngahlangana nenkulumo enjalo. Ufuna umuntu azi ukuthi as much as ninalento yokuthi mina ngiyindoda mina njani njani, kugcineni wehle nje kanye nje empilweni yakho ubone ukuthi uzofana. Bayangifundela kuthiwa ngixolele indoda injalo kwanja ikho Lawrence masinquma uqhoqhoqho. usuqedile mina. Ungakhuluma Vundla? Awukaqedi. Hhayi angakogqina. Hhayi qedela-ke dala ukuthi ngikhuluma emva Yebo, bengisasho kuleyo ukuthi mina mhlampe mina unyuye ngabe awukho kusasa kuthiwa yimina obegaqa umlenze emfaneni. Ngabe uyithi ma uzoba next week wemama awukho kusasa. wemama Ngisabela. uyangisola yini ngokuthi uma kukhona into engingayiboni kahle iphutho olenzile mhlambe ngikuqonde ezinye zendlela zokuthi ngokuzayo ngingakuqondi uma kunephutho olenzile ngoba Awungiqonde Mwelase, ngifuna ubuyise inkulumo yakho. Awungiqondi, uqondela i-South Africa. Awungiqondi, cha ngabe nginephutha ngokuthi uyangiqonda. yikho nawe Usazoqala ungiqonde. Ngizwani? nawe usuqondela i-South Africa mama. Nawe usuthi lokho engikwenzayo nawe awenze njengami-ke bese zikhala kubonakala because two can play that game. Hhayi angazi-ke kuwena wevundla, kodwa bengifuna nje ube naso isithombe sokuthi ezinye izinto zayisuke ingakuphoqi nawe ukuthi uyibeke e-South Africa. Uyajabula nje wemama njengoba kukhona abesifazane abangithuka kanje la ku-social media uthi ibambe ngakho yilokho okufisayo. Ngcono wena uthuka abesifazane, mina ngangithuka yibo bonke. Ungcono wena for weeks.
man. When it's just a day, yeah, it's a day. And Awufuna umbili? angizwa Umbili uyawufuna? hayi cha lutho ngiyabonga. Ufunani yamdala? Hayi mina Mashezi, Mashezi ngicela ukusho mama. Mhla ngonile darling. Mhla ngisebile ngale ndlela ekuthiwa mhla ngikuphoxile emphakathini. Ngingasebenzisanga labafana abakushelayo abathi ngoba bayakushela abaphatheka kabi mhla bengakutholi. Bakutshela futhi emveni kokuthi usungiqomile ukuthi uma uvundla udlala kancane ufuna ngabe wathathwa yimina. Babasaqhuba umona wabo. Bahlangane nami nezihlobo zabo bangishuthe bese bekuthumelela izithombe. Mina mama namanje mina ngiyakutshela ukuthi wena uyazi ukuthi kwenzakalani la, but because kushuthi kudala wawufuna ukuthi ungithole ngisecaleni bese ukubeka kulona. Ngiyakwazi unjalo. Njengamanje wena Bhungu uhlangene nezitha zothando lwethu ngizicelela phansi igama lami. Mina wevundla ngikwazi unjalo ngoba wena ufuna uhlezi umsula. Akekho umuntu oclean nje impilo yakhe yonke. Akekho umuntu ongalenzi iphutha cha, kodwa wena-ke ngoba uhlala u-right. Indaba ezinhle. Angithi uyazi mama ukuthi abantu abala njengamanje abakhomenta la abazi ukuthi ngikhuluma ngani. Angithi njengamanje mina ngivela njengomuntu oyidefendayo oyileli, kodwa wena uyala ungakwazi ukusho la kubantu ukuthi isithombe usithathe 2 mana ungakwazi ukusho ukuthi isithombe usithathephi 2 umlando wakho nalomuntu okuthumela isithombe uthini. Ungakwazi ukuyenza lona 3 mase ungitshela ukuthi ubeqwashisa. Ungakwazi ukusho proud la ku social media lona. Ngithi mina ngizosuke ngiphoste lesi sithombe siphelele ukuze bebone abantu ukuthi akungoba ngifuna ukubuka ngawo. Angithi uyabona ukuthi inhloso yini Uma ungihlohla kulungile ngizokwenzela wenzela iqiniso. hayi mama ngicela ukuthi mfethu ngixolise yabo ngoba njengoba sila phambi kwabantu mina konke ku social media kungiveza njengomuntu orona. Mhlawumbe uqinisile ukuthi hayi asikhulume ngasese kodwa la phambi kwabantu Mashezi Andlaba basiganana. Phambi kwabantu uthini? Ngithi njengoba silapha phambi kwabantu ngicela ukuxolisa. Oh awuxolise eceleni uxolisa phambi kwabantu. Ndlela ukuthi mama ngilinda mhlawumbe ngiqede. Khuluma-ke usho masiqedile. Phela baby ukuthi sengonile awusho ukuthi ungakusangihlonipha mama. Oh hayi ngaxolisa ngakuhlonipha bona. Awulazi sengidayisa hayi manje. Hayi njengamanje sengifila ngazi ukuthi nje manje ayiphethe. Indaba yami sengumfana-ke manje semayohana-ke ngecala lakho lentombazane engazi ngithi hawa basibonga. Mina ngiyayazi ukuthi yakwabani nokuthi Yakwabani mama ungisize mhlawumbe nami ngikutholele yona sikwazi ukuthi intombazane ixolise ngokuthi ingabe lihleleni ngalomshutho oshuthiwe. futhi ngifuna masuxolisa kuyona nomuntu ayazi okuxolisisa. Ngifuna lokho nje. Noma vele ayiyeke athi ayigane wena neganane beyithemba lakho nonyuka nalo. Wena bese usona khona mama. Bese ngibheka lapha ey'shelini zami. Oh vele-ke lezi ezikuthumelela. Lezi ezikuthumelela. Nami kusasa webhuku ngizophosta isithombe salenja ekuthumelele lesi sithombe. Bese ngiphoste esiphelele ngiphoste nesinye-ke sesibili. Futhi ngizoyiphosta zonke kusasa posta wena. Ngenzani lapho ngibonakala mhlampe ngilele nentombazane noma siyaqabulana. Posta wena. Awuphosta mphostoli. Vele ngiveza ngisho nama-screenshot alomfana oshuthe lento lokho ezenza umngani wami nomngani wakho kanti uyakufuna uyangiyuza nawe uyangiyuza. Ngithi posta mphostoli alibhuphi. Angikukhumbula kodwa maphela. Hayi cha mina ngiyakubonga. Futhi-ke vele ngumpostoli sisi. Hayi mina ngiyakubonga nje. Engithola ngawo ngiyazi ukuthi usuxolile. Into eyenza ukuthi ungafuni ukuvela la uyazi ukuthi abantu bazokubona usimayila. Lalela wevundla yazi khona into owangilokhoza yona. Yabo leyo ukuthi kanti uthi kimi Mashezi
asiyeke wancengwa yi-South Africa yonke ngisho eNamibia abayizwile leyo ndaba kwasho ukhuzana ey'bongela wancengwa umhlaba wonke gulukuqo wonke amaholidi kwathiwa amashezi ngangivuka ngama-calls mina wawungathi ngidayisa ngonosongo ngo-1 ngiyafonela kuthiwa hamba uxolisa vuka bengivusa umama nento ngithi-ke mina Vundla ukaxolisi ufisa sengathi ngabe abangincenga ngani wemama yazi mina wawuqinisile uma uthi asiyeke mangibheka ufuna siyeke wena gogo ngiyasola uthi wawuqinisile ngoba inhliziyo ibuhlungu nje kanje njengoba ngisolakala ngathi ngijithile ibuhlungiswa yini mpomo ungasangithanda ayibuhlungu ukube yazi ukwangibona lately ngizosuke ngize manje lapho ukwangibonani lately ufakele nesikhetho osifakele webhebe ngoba sesixabene ufakele izikhetho ey'finqele ey'veza amadoda ngisifake nje ngenzela ukuthi abantu bethanda isithombe awusalawuleki angazi la ekulawuleni wevundla ungijwayeza nezitha zakho phela uyabona bakhuluma ngomuntu okwazi ukuncengwa uwe phela yabona isikole sakho ngijabuka ukuthi sengiyaphasa nje esikoleni wangifundisa sona webhebe shaya izandla thisha omkhulu njengoba nawe wawuncengelwa yi-ladies house yonke ngizodedela i-South Africa mina ixolise ngeke mina hawu-ke shuthi-ke uyogana ngigana bani uzobona phela ngoFebruary ukuthi lento ebezivumelene ngayo ngeke ngiyenzeni ngeke ngibonisane nawe ngizakini ngoFebruary angazi ukuthi mina ugogo phela uzwa ngami ugogo angiloboli ugogo mina angazi kusho ukuthi uyobalobola-ke bayadeleka ngokuphiwa inkomo wena ngokucabanga ukuthi ucabanga ukuthi ngikhuluma nogogo ngikhuluma nogogo ngikhuluma nabanikazi bomuzi uzongala fani wami uyofuna omunye ufike uthole uthitha ngempela-ke lowo yezo uthole ukuthi lo wamlenze obuphe kwakhe ngempela wentombi-ke njengoba ungalela intombazane kobe kuyitulo nje lihleliwe leya hamba ndlamlenze nabuye nagaxana maniqeda akuyena yedwa engigaxane naye mntakwethu wena umazi wena bephenduka ehlala kahle hamba ndlamlenze uphenduka vele phela ngithi bengichaza isithombe but before that sibonene sahagana hayi ndlamlenze khona nezinye ngihagene nabanye njengoba nawe ubuye ulenge bafanele lapho Big Zoo ungenapho Big Zoo nayo inkinga la ikhona awume nje ume wedwa uthi ngila entabeni ngithi mina ngumfoka amavunzi nomama sesiyaphikisana nje cha uyangithusa nami ugcina umuntu ongaqagulisana cha ngithusa wena ngani usunokubuya ngithathe ngendlela ngana wena ngani lo ugona imlenze nje awusangazi Sakafika usengixolele lo zenze ngathi uqinisa ikhanda uyalibona iphutha lakhe kuwukuthi akasafuni ukuvuma iliphi iphutha lami njalo lami ngike ngaya mina ukuthi ungijaje ngento engingahlangene nayo ngike ngasho ukuthi mina kuneglasi yami ephansi kukhona engiyiphathela intombi uhlangene nesesheli sakho lesi sikweshela busululu Vundla ngihlohla ngizosiposta isithombe hayi mama awume manje sewu-right akwazi ngoposta kodwa ngithi kuwe naba bethi uyabona molokuthi imini ngizolala ngesiphostini usangithanda welapho usangithanda ngithandela ukuthini ukuthi ngakwenza umuntu wangenza umuntu webantwini ungibona nje ingakho ngathi bengayiculi leyo ngoma ngoba ngiyithanda soka yami sengiyabo avume mama wangenza wena shango athi wangenza umuntu ebantwini ashaye la angikaze ngigone mlenze mina nginapha yimini umuntu ofuna ngaba kanaphawu ngoba kuyasinda lwami la kodwa lava mina umlenze engiwaziyo nani nathi ndlamlenze engiyisebenzayo lapho sasimayeli-ke laphana emgaqweni ngathi sawazi siqeda rholo iholo lokuqala wena ukuba kuya ngabe ngihlinela yonke intombazane engihlangana nayo ngeke ukubone lokho sisi carry on driver first stop emarket bahake bungabisagaxa-ke mlenze mani bagone welapho ngibonile ngihebeza lapho ngithi awusuke la ngiyogona khona uyolala udumo
Ugona bani? Uyafunda nanti ukugona? Oh, yakhala siyakuhalalisela. Yakuhalalisela sisi. Ayobagona uMwelase ngibona ukuthi unekhona lapha emlenzeni. Yini ngaze kugone mina. Bokuqala nongibona ngigonile. Hayi uhamba wedwa la usuyindlamlenze esidlangalale nawo suka uthi edlengelele. Akukona esidlangalaleni lapha. Inja bicuthe Mina nekamera. nginey'thombe zakho yingakho ngithi edlangalaleni. Baby, kodwa ngiyabonga ukuthi phambi kwabantu kuvela ukuthi siyaxolelana ngoba uyavela ukuthi uyathamba. Kuphi la kuvele khona ukuthi ngiyaxola? Uyathamba, uyalibona iphutha lakho na. Uyazi ukuthi mhlawumbe wevunda into ekudidayo leyo ukuthi angiwuphakamisile umoya ngale ndlela ongazi ngayo. Vele usukuphakamisa ngoba usuku iqiniso kuyilona la ngeke uphakamisela into engekho sisi. Lalela sengenza iphisi nalokho. Uyazi ukuthi mina wena wangivulvaya ngaze nga-right ngayiyoyo ngagqoma ngabuthi sengi-right. Yabona nje Wethu usuredi-ke for ukuthi-ke uxhawulise ey'nyanyeni zasekhaya ngufake esibayeni mntanami ngikubize ngowakwethu. Ngoba uma angaqedi. Hayi kahle-ke uzofuna ushintshe. Ngisho ukuthi ngafundiswa uwena. Yabona leyo ukuthi mhlawumbe wangigcina kudala ukuthi ngizoshaya i-back my phone la ngiwe kuqatha-ke izithi angenzi lona. Kodwa ngimile kwelokuthi uma usufuna wena uqolisise ukubona iphutha hayi uyazi wena. Okwamanje uma ungakaliboni kumele uqolise mina wendlamlenze. Hayi andizi. Madlala. Labo wakomkhulu. Ngilalela. Wena wasemachubeni. Ngiyaxolisa mntawethu. Ngiyazisola ngikuphoxile phambi komphakathi nezwe lonke libhekile. Ngakuhlekanisa nezitha zothando lwethu ezayikade zivele zithi kuyophela siyafana. Isithombe sivela njengamanje singiveza mina njengomuntu ongakucabangeli. Yize kuyisithombe esingelona iqiniso kodwa egameni lokuthi kuwena sivela ngokungazi ukuthi ngiyathandana nentombazane engingayazi ngisho igama layo. Angiyazi nje ukuthi eyaphi, angiyazi nje ukuthi isebenza. Kodwa mntakwethu ngoba leyo nto ikuphathe kabi. Ngiyaxolisa dala. Uthini lapho mhlampe ekungixoleleni? Angikuzwa. Ukhulumela phansi. Angikuzwa ukhulumela phansi. Bengibona ukuthi nalo February ufuna uhlehla. Hayi kuFebruary uzohlehla. Lapho ngeke ngitshela wena. Useduze kakhulu. Hayi ngeke ngitshele wena kulokho-ke. Ngicela singayimix le nto nokuxolisa kwami. Mashezi akekho umuntu osuke ejahe ukukuxolela njengami uMasonini. Kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngawe? Ngithi mina wevundla asihlehlise uFebruary. Ngiyayizwa inkulumo kodwa ake sithi kuma kuFebruary ngoba mhlampe kwakhona lokhu ukuthi ufuna ukuyekhaya ngoFebruary kuzodala iy'nkinga. Ake sithi ukumisa. Hayi kahle siyabanda lesi sicelo sakho. Hayi kanti isicelo nje sake senzeka before sasibanda nakhona. Hayi sasingabandi lapha wawufebile lapha. Ikuphi la ngangivele emashidini ngilele nomfana. Umomotheke umnika isiphongo eqabula inja leya. Ngithi mina nginey'thombe ey'godliwe lana. Ngiqabula. Mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Ngiqabulani? Ngithi mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Hayi ngicela usiposte-ke la ngiqabula khona sisi. Okay. Alright. Uposte nala ngisemashidini khona nentombazane. Alright. Kodwa ngicela uqala ungibonise isithombe before usiposte. Ngeke ngikwazi. Ngoba yini? Angifuni ngizosiphola ngithi wena wenza ngalutho. Usuke ngiquleke. Enza ukubonayo. Ngoba nabanye uma sebefuna ukuxolela bayaquleka. Ngiyaquleka. Kodwa uFebruary awuhlehli. Love. Ngicela ukuvala manje ngoba usaqhubeka nokujabulisa igenge efisa vele. Uwabonile ama-fake account la ase-create-iwe la ngibizwa khona ngenja. Kuthi ukuba umashudula nje manje ngaba umashudula kusho hey mama. I'm sorry to say this but yes mhlampe babeka kabi or ba-create ama-fake account but iqiniso yazi. Ngizayizisa kodwa namantombazane mama.
Njengoba wangijwayezisa nabafana bamantombazane nje. Angibuke nje manje indlela engikhuluma soft ngayo nawe. Uke wabona la mantombazane ukuthi akhuluma kanjani nami? Njengoba nami ngisoft nje. But uyayibona lezi ngane ongifaka kuzona ukuthi zingijwayela kanjani? Uyakhumbula nami ungifaka? Asiqabulane manje baby khona izobhoceka lezi ngane sibuyelane emntaweni. Ngangifisa nami before kwakunjalo. Ngaxola nje. Emva kwesikhathi esingaka. Oh, kwaba isikhathi singakanani? I think it was 3 weeks. 3 weeks. Yeah. Kade lesingaki-ke nje mina ngibonakale nesithombe. Uma ku-day 1. Hayi kahle sisi. Angiyakutshela. Kahle dadewethu. Kodwa-ke lilonke wevundla ngoba sengizolala ngiyasebenza kusasa. Bengithi mina ake siwumise uFebruary. Usebenza phi mama kusasa? Sebenza eBhulu. London. Uphathele imbali. Hayi kanti khululekile okwathiwa ngiyeke nje ngiyayibona. Ngithambisise. Uphathi isokoleni. Mhlawumbe ungangiphathela wona. Usawuthanda isokoleni. Kakhulu. Oh, ngakuyeka izinto awuthanda. Yebo. Kulungile mfowethu. Ukula kulondoloza. Siyabonga. Ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa ake siwulinde kodwa uFebruary wevuna. Baby, unisixabene kusho ukuthi awusangithandi mhlawumbe. Kanti ngithumelele ngokuthini nalo mfana okuthumelele lesithombe wegogo ngoba sengazi ukuthi ngizoze ngishintshe manje ngendlela engayikho right. Ayangazi vundla kambe usungashintsha. Mama. Nivumelene ngokuthini nalo mfana wampungose? Kanti umuphi lo mfana esivumelene ngaye? Wampungose. Ngizosuke ngisho la mina. Hayi noma ungasho angazi mhlawumbe sikhuluma iy'nkulumo ey'ngafani noma sinolwazi oluhlukene. Ngiyakwazi ukuthi isithombe usithole kubani gogo. Hayi angazi wevundla ngiyakuzwa. Angithi besinaye lapha kwamaqumbu. Yena yedwa. Wathi yena yedwa. Sengisho ukuthi beninobabili amaqumbu nentombazane. Ngimile phela mina naye afterwards wangibonisa iy'thombe kanti uzoyithumela kuwinja. Hayi mina ngiyithathanga kuyena. Hayi kuleyo message la engizoyiposta kuFacebook ekhombisa ukuthi uyena uthi noma ungaphika wena wakhona ukuthi uphike into yena aseyivumile leyo nto iyakugaqelisa. Hayi ngizwa ngawe vundla Uthi lokhu ube right noma la ubhizi ungijwayelisa nezesheli zakho wena. Niyazana kanti buhamba ne-shift sami. Asazani yini ngoba wena uyazi ukuthi siyazana. Angithi akushele. Angithi akushela lesi sesheli. Manje le ndaba esingesesheli ayisekho ngondamlenze. Wena ufuna ukuthi uye lapho phela ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi isingesesheli sakho still unenamba yaso wena. Ngiyakhuluma ngasese kusho ukuthi inkulumo yenu iyaqhubeka nje kuze kufela nisendelana khona iy'thombe zento engingayenzanga. Oh silapho manje. Hayi kahle ngeke ngisaxolisa-ke futhi angisafuni-ke futhi. Okay. Hhayi angisafuni-ke hamba uyotshela isesheli sakho lesi enihlangene ngaso nami usitshele ukuthi asikuthumelele zonke lezi zinto ngiy'fake la ku-social media futhi ngoba futhi vele phela inhloso yakho wena manje iyodwa ukuthi mina ungijwayezise nezesheli kwakhona ukuthi usaqhubeka nokukhuluma nalo mfana leyo nto iyodwa nje mina ngiyazi ukuthi isho ukuthini. Hayi ngiyezwa wevundla. Nami ngiyezwa-ke sengiqedile futhi ikhulumo wemama cela ungiyeke ngizobuye ngikufonele. Yebo. Bye. All right good. Yeah. Lala tolaphelile. Ngicela ningabe nisayikhuluma-ke into eningayazi manje. Sengiyacela-ke manje. Umuntu ofuna ukugxeka mina manje sengicela ngihambe sayikhuluma into angayazi. Yabo? Ngoba ngizothi uma ngabe sengiveza amaqiniso la engilokhu ngizama ukulokhu ngiwagqokisa.
ebese mase niphinde futhi nandise futhi yabo. So kaningi yeke nje manje ke othi nginecala okay ke nginecala ke sorry ke finish. Oh lokhu ngixolisela intombazane engingayazi engenzanga lutho intombazane ngibe ngazi kahle ukuthi kwenzakalani la. Yazwana yonke lento ye-cyber bullying yabantu abakitulo benza ama-traps bese mina ngiyagaxela bese kufuneka ngixolisela intombazane engingayazi. Namanje ngisathi uma nithi nguzwi lakhe njengalo munye usisi okade ekhuluma la ethi mina nguzwi lakhe mina. Sorry ke sisi ke nguyena ke la uma ngabe kuukuthi icala vele angilazi icala intombazana ngiyazi yaziwa uye lo mfana oyishuthile futhi bayizihlobo. Angizwe ukuthi ngithini kuwena ke manje sengizolikhipha ke manje iqiniso. Lo mfana oshuthe intombazana uyizihlobo nayo itulo ebelakhiwe lokuthi kushuthwe mina kube emveni kwalokho kuthathwe lesi sithombe sithi ngoba ngisho namanje ngisakuphindela angilazi ngisho igama lentombazana. Labo abantu abakwazi ukwenza ama-background check ngiyani-challenge manje ukuthi nibheke intombazana nibuke ukuthi ayisihlobo yini nalo muntu. Okay nibheke intombazana bheka umuntu oyishuthile nibuke ukuthi abazona yini ihlobo labo bo-2. Lo oshuthile mina ngiyonikeza ubufakazi bakhe ethumela isithombe kulo wami. Nangizwa ukuthi ngithini ke manje ke ngoba izoshintsha lento ivele ibe okunye ke manje okungekhona lokho ebekufuneka ngabe kube khona. Kodwa into engifuna ukunitshela yona iyodwa angeke ngize ngixolise ninganya. Sengiqedile futhi live wami njengoba ku-10 to 11 sengiqedile. Yezwana ya yazi sifele intombazane singayazi ngempela. Sifele intombazane ezokona izinto zamanyamboza emthethwa philisiwe hlongwane. Yazwana so ke ngizolokhu mina ngishona ngapha. Sorry laba bathi mina ngisibonele esihle kubona yabo laba bathi ngisibonele esihle ukuba isibonelo sami esihle bekufuneka mina ngixolise bayaphoxeka njengoba nje ngingasaxolisi. Sorry ke hambani namanje ngisaniphindela hambani niyobuka ezinye izinto ezoba isibonelo esihle kunina ngeke. Hambani niyobuka oNayani o-Azizi oNerupa laba bakhuluma isiZulu bebe ngamaNdiya. Iningi izinto eningayifunda laphana eziyisibonelo esihle sokuthandana kwemindeni. Yabo kunokuthi mina ngizolona ngiphoqa ukuthi angizovuma amacala engingawazi. Ngeke lapho. Sorry nonke futhi ngononina benu. Uma kukhona kini othi ukuba umashezi ngabe manje usexolisile sorini angeke ke funani esinye isibonele esihle noma nisebenzise nje abazali benu. Kuyanihlula nokuthi abazali benu bebe yibonele ezinhle kunina ukuthi vele bese ningaze nikhethe ukuthi bese ningaze nikhethe mina ningibona la ku TikTok. Awuqile umzali wakhe endlini. Ubaba wakho uzibonele njani ubaba wakho kuwena naleli relationship nayo noma wakho? Ngifela ukuthi ubaba wakho noma wakho bahlulekile ukukunikeza isibonelo esihle. Ngifela lokho mina. Wo ungeke. Hayi. Noma ke mawuthi ubaba wakho noma wakho bahlulekile. Mhlawumbe ukhulela komalume. Buka i-relationship kamalume wakho nomalumekazi wakho. Nakhona ayikho into ongayibona. Konjalo kwamakhelwane. Awusebenzisa abantu ongakwazi nokubathinta ngesandla ngoba uma senithinta thina futhi niyashuthwa sixabane nabantu bethu. So nje abafana yabona ukuba ngiguilty bafethu ngicela ukunitshela. Ubalo uthi thina abazali benu angeke sizale ingane esingazazi thina. Angeke angizali ingane engayazi. Ezathi ngeke. So sorry uthi sengiyaniphoqa uma ngoba ngimpoqa ngani.
ubhekana umalume nomalumekazi injani relationship kwamalume wakho nomalumekazi wakho noma-ke ka-anti wakho lapho aganele khona ukubavakashele uyobuka ukuthi benza njani bona uma kuwukuthi omunye utholakele nesithombe esigone omunye asinamndeni umndeni sekuyimina uyajabula khekhe bye futhi bye inkulumo iphelile ngiyangizothi ngithini abangibona ukuthi mina sengiyiseti abanye konade bethi ubuso bami bukhombisa ukuthi sengiyinike lo tshaleni ngoba naku ngixabene nomashezi futhi segani noma ngabe thi ubuso bami buvela bunjani-ke ngeke ngilo ngichazela nina ukuthi mphume emakhaya elangeni kade ningibona ngisebenza elangeni phela mina ngiyasebenza ekhaya ngifani nani engihlala ngiqhubutheko kosofa lapho uyathayipha nakhona nithuka inhlamba abantu ongabazi ngiyasebenza mina ekhaya yikho ngizobuya nginje yabo sokufuna ukuthi manje kuthiwa ngenxa yokuthi ngiyawenza ngithenini amor ufuseke yeah. Bye guys khona ufuna ungifonela uthi ngibo ukuthi ubani ofonayo uthi ngibambe nanguza khona ukuza ukuthi uzophawula thini usisi naye makuwukuthi mhlawumbe uyageja angancama yeka ngafoni funa umuza ukuthi uzophawula thini polisa phela kubani yazi yasilaya intombazane esingayazi ya tangazela shem imngendle intombazane yazi Rizam Sawubona. uzongithuka Hello. uzongithukani uzongithukani wezam hayi network yakho sisi nazama awuzama ngamsola ukuthi ulelo kuzana Hello, njani? yangizwa zami zam Sawubona. azan zan no zam zama sorry mfethu network yakho ngicabanga ukuthi ayikho right awuphinde uzame sawubona Thembi Sawubona bhuti njani? ngaphela mama right wena Cha, ayikho right. uzongithuka yenzani wena Thembi Hayi inhlamba anginayo. uthini Paula wakho njengoba manje ngikulesi simo engisona Mina nje ngizabona into ezosikhipha kuyo yonke lento. Akurequest usisi lo sasithombe azosichazela manje. ubani Sesifuna side lakhe le story manje lo. Wethembi yazi ukuthi mina ngimazi kwasisi ke manje utshela iqiniso ukuthi mangathi uyafunakala uyatholakala mina into engayenza nginganikeza inombolo kaMshuthi bese uyabona obeshutha uyena kwazana nosisi ngutsheleke mina leyanto ibiplaniwe Wethembi Akagugulwe lo sisi akavele la. Sasifuna azosichazela ukuthi uyisima kanjani la South Africa. inkinga ke Asende ne location, location sayidingeka sisi. into engiphatha kabi ngosisi ukuthi akazi ukuthi usetshenziselwe ukufeza inhloso zalo beshutha lo wasisi nje nginesiqiniseko sokuthi unomuntu athandana naye okuyimanje mayesebona lesithombe kuyaxatshwana ngoba sekusolata uthandana nami ngiyakutshela namanje Thembi ngicela ukubuza akuveli Thembi ukuthi angithandani nalo wasisi mina Cha phela ingani zonke izitori zinama-side awu-3 sesifuna i-third elami side cha uyalithenga sesizwile lakho usulichaze kaningi lakho iside abonga zethu yazi sesicela manje elesithathu isayidi yazi nokwenza njani ukuthi ngizoposta lenja eshuthi stop kuseyisayidi lakho nalelo awesayidi lelo lomshuthi nishe nithi nicela inombolo yentombazane yomlenze hhayi umlenze siyawucela awuqhamuka uvele manje nithi akaninikeze iprofile yentombazane yomlenze nizobona lapho ukuthi kudlalwa ngami-ke mina-ke nje phela kufuna sowonakele unyuya asizukuhlukanisa nyaka manje sesizokwenzani phela le ndaba Kumbi manje.
le ndaba sowelelanayo ku-2004 5. U-12 sombona kanjani kunjena nje kumapetuphetu sisomlenze? Hayi hlukanisani bafethu kodwa nje into engiyibonayo Thembi nonke niyangibona ukuthi anginexolo nonke. Yasazi. Hayi ngiyangibona bye. Right. Mama. Phunywa kanjani la? Ngibothi ngizokukhipha mina uthi ibuye igolo nansopho bye. Siyabonga. Yo. Ushudo uthi ushudo uyamazi somlenze. Hayi, kumele naye akamazi. Lo wasisi owakhona lapha komaphumulo lafanya lo sisi lo. Owakhona ngale ngoba bebevela lawo sisi bebebaningi. Yabo. Futhi ngicabanga ukuthi hayi ukuthi leyato bebeyiplane nayo umshuthi. Umshuthi ubona intuba angayisebenzisa ngoba yena ngesikhathi betha nje osisi bengibona hawu mafundla hawu wasishothe yabo anginonkinga phela mina ngi-friendly mina into engeke kwazi ukuyishintsha nani enine-crush nami ngeke nikwazi ukuyishintsha lento yokuthi mina ngi-friendly nje mangihlangana nawe emall uthi mafundla shoota nginqeni mina ukuthatha ifoni ngithi thak akithi so2 yabo kube right nje kanjalo because ngiyazi ukuthi kusuke ngekhona ukuthini uyangithanda ungikhonzile yabo so kusho ukuthi mina manje sekuzothi ngithatha ifoni ngithi thaka khona omunye ngapho ngishutayo ukuthi ngishuta kanjani kufanele ngibe careful ngalezo zinto ngeke ngize ngizenze lezo zinto mina ngisazohlangana nawe uthi mafunda ungibambe kanje izandla nami ngiyibambe kanje izandla ngithi uyaphilana na ugrand shabu ngushange hug kwesinye isikhathi ngiqabule nje esiphongweni yayo into engisho because nginjalo nje futhi muke wangishintsha kulonto usuyangincisha ubunjalo bami ukuthi ngiyiveze ukuthi mina umuntu onjani yabo so nje bafethu mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulekwe yinina kube yinina enizongitshela ukuthi mina angishintshe indlela yokwenza ngeke ngiyishintshe mina indlela yokwenza especially uma ngazi kahle ukuthi akukho okurong engikwenzile Pinky. Wangenza mthini kuwe Pinky? Sanibona wemvundla. Aphile mama. Sikhona madoda. Hey Nkosi yami. Seningixolele. Uphundlamle. Ngoba uhleka nje seningixolele ladies house ngiyanizwa ningixolele. Uphundlamlenze. Phela kuthi mina nje indamlenze mina ngiyadli yani. Ngicabuzza Pinky. Akuveli mfethu ukuthi nidlala ngami nonke la. Wemvundla lento iplaniwe. Ngiyakutshela. Yabona umthwebuli nosisomlenze. Bayalwazi udaba. Bayayazi into kade beyenza. Ngiyakutshela futhi manje mina wemama ngizose ngiveze enye into ukuthi uma nguvezela ama-conversation alo wami nomthwebuli uzothola ukuthi laba bayaxoxa kodwa umthwebuli uyamfuna lo wami. Usila ngithi ukuza kona lo bayangiqhatha and then nasengiqhathe kodwa thina sigqishe nomashezi uyabona nje wemvula ungwakithi wena Mwelase kodwa cha ngiyaye ngikulahle mangabe kuza kulezi ngiyaye ngigqishe ngapha komama. It's fine ngithi mina uma umthanda umashezi hamba uyomtshela ukuthi akasukulahlekela okukhona ngamanga finish. Hayi useqolile umama khuleka. Mama hayi useqolile umama. Ngiqedile nina manje yabona nje niya nobabili sengiqedise seni right. Seni right. Le ndaba zama post lezi ndaba ngabe ngisampost ubhuti kusasa. Hayi no shiyani kanjalo Vundla siphelile indaba. Aqhutsheke ke phambili ngabe saqhubeka manje izindaba zama poster ini niqhudelana hayi. Awungincome phela Pinky ukuthi ngihandlishe kahle le ndaba. Cha uyihandlishe kahle Vundla indaba kodwa nginokodwa nje kancane uyabona uqale wadlala Mavundla ningadlali kanjena niyazi ukuthi kahle lo mlilo esiyothalana ngoba niyazi ukuthi siyotha uyakwazi lokuthi siyotha la bengidlala phi Pinky kuphi la ngidlale khona cha Vundla isithombe lesi ukuthi ngoba umashezi usuke wasithatha lapha sithathe khona wazosiposta before wena uyabona right so lento eyenzekile kumthwebuli nosisomlenze
bayazazi indaba zabo, kodwa lento eyenzakalile thina ukubona kwethu kwesithombe sibona as nina benazana nixoxa niqedile nosisi nje ngendlela nje bekwenzeka ngabe nihleli bese siqedile nje thina ngemicabango nenhliziyo bese sikhala kabi phela thina ukubona kwalesa sithombe nje ngempela until uzuyichaza ukuthi kwenzakaleni, uyabona, kodwa ungakachazi nje ngempela hawu cha bese siqedile sathi hayi ke sekonakele. Enye into-ke Pink mangakutshela mfethu, kwangasikhathi mina ngichaza ukuthi kwenzakaleni, bengingakayitsheli ukuthi lento i-serious, yabo, until ngithole ukuthi kanti zithini iy'nhloso zokuthunyelwa kwalesi sithombe kumashezi. Ngavele ngavuka lapho kumphetshazane ukuthi kanti yilo futhi, yabo, othumele lesi sithombe, because mina bengiyitshela ukuthi mhlawumbe umashezi usithole ngenye indlela lesi sithombe, yabo, nami ngibontayo ngichazela, kanti uye futhi lo bengishutha. Mqebuli kanye kanye. Hayi, mina ngithi mhlawumbe intombazane phela mhlawumbe ipostile, yabo. Ngitshela ukuthi mina ipostile intombazane mhlawumbe wayo-screenshota lapho-ke esipostwe khona intombazane. Kanti cha, kwantombazane leyo angiboni ngisho ukuthi ikhona la ku-social media mina. Hayi intombazane thina sibone nje isimile esingekho sathi uyayibona-ke le ntombazane akufuneka uhambe ugibela kanje phezu kwamadoda abantu. Kufuneka uyithande uyihloniphe. Angithi phela besingabe ngakachazwa yonke lento thina emqondweni wethu thina amantombazane mavundla sifani nabantu besilisa. Imqondo yethu nje impela la yisuke sesiqedile thina ngemicabango. Ukuthi wena ucabanga akagibelanga umntwana Pink, ukuba ugibelile bengiyonitshela. Yebo-ke sesisho kona ukuthi ngoba senichazile cha siya-understanda sesizwile, kodwa before ngichaze hayi thina iy'ngqondo zethu bese sikude kabi. Ngiyacela nangokuzayo Pink nitshelane ladies house before nijampe nithi guys sithi ukulinda kancane nitshelane-ke futhi mase seningathathi iy'ngqondo nithi ukukhoshana sengethembe wena P. Siyabonga Mwelasi. Ngiyabonga mama. Sharp. eSouth Africa bafethu sengiyahamba 5 minutes past 11 guys. Ngiyabonga kakhulu kini nonke benikade nikhona. Ngiyabonga laba ababona ukuthi itulo Mavundu namanga wena wazi kanjani ukuthi akekho ku social media. Angishongo Lindi ukuthi akekho ku social media, ngithe mhlawumbe akekho, yabo, because angimazi mina lwasisi ngakutshela nje. Futhi nginento ethi if beposto uyena ubezongitag. 3 ngiyazi vele ukuthi umasheza hayi ukuthi usithathe intombazaneni isithombe. Mina manje ukuthi ifoni engishutha ngayo la iyona le bengizonivezela la ukuthi nangu umshuthi ethi kimi, nangu umshuthi yezwa ethi vele inhloso yakhe uxovizwe. Kanti mshuthi lowo unomlando wokunyonyoba. Itulo nje leliyana mina kusho uNkulunkulu, mina nje angizwa ubhuti Mavundla engeke. User sorry. Usisi Zama uthi ucela umfaka. Zama ngikutholi nje awukwazi nje ukungena, sengiyahamba nje useginga indlovuni. Xolisa Vundla ngoba umashezi uzoquleka futhi kusho uLinda Mkhono. Itrap lena welindo Zama ngizama uphuma ngawo i-network yakho. Sivezele nge-green screen kusho uThozi Lishana. Sawubona Nduku kusho Sibongani Khumalo. Vundla ngoba umashezi Zama uzoquleka futhi kusho uLinda Mkhono. Itrap lena Zama. Hayi, sorry sis. Uyazama nje uyafuna ukungena ayikho into enjalo. Indaba yakho ayikho uzwakala. Enyusa ivolume efonini. Bhuti, Enyusa ivolume. Vundla, Zama. Awuzama. uyaphila? Uyangizwa wena qala before uthi ngiyabheka. Hayi bo. Uyangizwa? Bhuti, Uyangizwa Nzama noma uzongithuka? yes. Uyangizwa?
Yes. Zongu-2. Right? Right njani? Oh, hayi la. Ngiyaphi? Azimo Angithi uyazi ukuthi mina angizulala abantu bakho lento yenzayo. befunani. Bazobefunani. Ayithi nangu banika ithuba lokuthi bakhulume la. Angithi uyazi. Hayi. Kushiwo kuqala ngingakaboni. Thiwa ubhuti wakho uyambona ukuthi wenzani? Yena wena ungibona nginecala wena la ufuna nawe uhambe ngixolisele into engazenzile la. Mana-ke yini ekudlobisayo ngoba ushilo ungena wathi usuqedile ukushinga ngoba ubusey'nsizweni. Hhayi ususeThekwini-ke manje usudlobelani manje? Kuyeke kokudloba kodwa iqiniso lale ndaba Uthethelani? ngiyalizwa iqiniso. Phela ngeke ngilongiphinde into eyodwa mina Zama la. Ngeke ngiphinde into eyodwa la. Ngazi ukuthi la ngise-crash. Ngeke crash la Zama. Mana-ke Vundlala uma unyuka noma sheze enyuka inkinga izosolve kanjani? Ngeke anyuka. Ubuke wambona enyuka. Ngibonile wena enyuka. Akafuni ukungena la. uFebruary siyawuhlehlisa futhi manje. Uyazi ukuthi yini enze nganyuka? Uyayibona ukuthi uqamba manga. Ubanika oqamba manga. uMashezi uyayibona ukuthi le nto abeyicabanga yakusiyona. Mana uNdlamlenze leyana umlenzana loya ithini into? Awuzama mfethu ngizochaza kangaka kanti kunina Zama. Ngizochaza kuzobe yini ngilongichaza into eyodwa. Hayi musu kungithethisa. Musuthetha. Hey. Siyakhuluma. Zama. Angithi uyazi man. Angithi uyazi ukuthi into engekho emehlweni abantu ibukeka iyona. Ngalesikhathi ke nenza abantu bathi kuyadlala. Angithi Wenze njani pho? uyasola yini thina ngesikubonile? Sengiqedile ngani. Xolisa baba. Xolisa. Xolisa mntaka. Mana Xolisa mntakwethu nje sidlule. Mana ngixolisa ukuthini qala? Mama ngiyazi kubukeke kabi. Akudlule mntakwethu. Awungizwanga. Akona. Awungizwanga. Kwenzeka iphutha. Ngicela nimtshele la kuma comments. Uzehlise. Ngiyenzile leyo nto mina ngaxolisa la. Ayangizwana. Angithi wena uma ngabe uxolisa lento hlezi usikhuza kuyona uthi uma uxolisa ungaxolisi ujahe ukusho kunye. Wena uzinzile ekuxoliseni kwakho uyaxolisa futhi uyasithethisa futhi khona lapho and futhi manje futhi awufuni akunayo inkinga ukwehla. Hayi. Usuke wenza mali lapho. Angeke kuphume ukuthi noma ungangicaphuna Zama ukuthi ngathini usuke uxolisa ephutheni olenzile angenzanga phutha la angifebi mina Zama mhla ngifebile ngiyonitshela futhi wena uyokwazi ngithi kuthothele eceleni ngithi mfowethu ayi lana kunento kanje njengoba ngakakudonsi ngikudonsele eceleni sengizohamba ngimataniswa nama-fans nama-friends ngixolisele lezo zinto mina ngingenze lutho ngeke Zama wevundla ngiqedile futhi ukukhuluma-ke manje imina phela ozokhuluma nje. Wevondla. Angithi uyazi ukuthi uyinyama emphakathini. Yikho umphakathi unginikeza inyama yomlenze engingayidli nje ukidla. Manje ke phela uMashezi umuntu wesifazane. Sihlezi thina umqondo wethu ugijima nala kungafanele khona. Wena bekufanele wehle. Ngithi wehle nje ngamabomu just this once. Asiyakwazi ukuthi uyena umuntu wamaphutha vele iphutha lakho lokuqala leli. But uvele wehle nje ngamabomu and sinqamula inkulumo. Angibonanga ngehle. Angibonanga. Mawukuthi kanjani sokuphelezela sihambe sentuzuma. Awufuni ngikuphelezela. Ngiye entuzuma. uMashezi ngoba ngiyamthanda ufuna ukumspoyila. Ngicela sihambe sentuzuma. Hayi entuzuma ngizobe ngiyela inyama yomlenze hayi ukuthi ngiyoxolisa entuzuma. Futhi ngibona ukuthi izokwenzeka kusasa kungenzeka unyuke ngihlukanise naye la kimi ngenkani yami nje yedumba ngenkani ngithi wena woza Snake Park yabona ekseni ngizovuka ngejimini ngiyojimela ukuthi ubhebi mase silala
mamini mase kushaya unyule uzobela ngizoshutha naye futhi ngeke ngidlale lona mina uyayibona ukuthi ayikho lento angisolela yona yezwana usejabulisa Ngamanye amantombazane ukuthanda amacala la sekungibeka amacala ngisho engekho sekungifanisa nalamadoda awachithayo yabo ngoba nakho indoda yakhe manje ngamanye amazwi uthi usefuna ukuthi mina ngixolise ngoba indoda yakhe yena ayixolisanga kuyena uzothi icosololo makuxolisa mina angeke ngize ngixolise wesisi uNomathemba owaphoxa usibonelo angeke ngamanye amazwi Vundla uthi asiphume ey'ndabeni zenu. niphume niphele njengembewu yamazambane bumani niphele Safa kobani? Safa koba. yamazambane Awufuni yini sikutshele Murogi? hayi Sokuyeka phela. hayi Uphinde uncenga ukhale. zama anongitshela uma ngi-wrong kodwa ningangitsheli ngi-wrong uma ngingekho Sokuyeka phela. ningangiyeki kodwa uma ngi-wrong ningitshele ningathi kodwa ngi-wrong noma ngingekho wrong ngeke ngivume uhambe futhi uye lapha e-ladies house uyosho ukuthi ma-guys ngicela sithehlise umoya akachithanga ubhuti wabhayi futhi wabhayi akasangeneke kuzamani noma nawo sequlekile sequlekile uzama bonke vele ngisuke ngidila nabo mina bayaquleka ngiqedile ngani cela ningivumele bafethu ngilale nalabo bakhona la abafuna ukungena bezongithethisa amantombazana odwa yezwa amantombazana odwa onke futhi afuna ukungena ezongitalabha engitalabhela into engingayazi angeke ngize nginibambe seku-11 isikhathi sokuthi vele namanje ngenze njani ngiphume ngicela ningivumele ukuthi nginithathe ngelinye ilanga bafethu hhayi alikho elibi angeke mina ngivume ukuthi mina ngizovuma amacala la angifebile mina nangizwa ngithini kunini angifebile ngicela ukuthi ngivalelise futhi manje uNkulunkulu angibusisele nina uNkulunkulu anigcine uNkulunkulu aniphathe kahle ugodole ugodole naye ngicela ukumbamba kusasa emini ngizongena la ngininikeze-ke nomyalezo kaNew Year bafethu but ngiyabonga kakhulu bafethu ngicela ukunibonga nonke bafethu ngothando eninginikeza lona ninodali ne-support noma kwesinye isikhathi i-support yenu uyibona nje ukuthi support nje efufuthekayo i-support nento engekho right yabo okunye nokunye sobe sikuxoxa ngiyanithanda sehlukanise kahle sokhuluma kodwa kusasa emini before kulahleka ama-network sehlukanise kahle-ke ngeGucci bye kuvalwa konje la